wake wathi omunye ke sikhuluma ngalendaba wathi what if kunama complications ekuzalweni komntwana mhlawumbe uyabuyela emuva mhlawumbe umntwana mkhulu kunalawo ma complications. Yathi impendulo yami umthandazo uyimpendulo yakho konke. Igama lika Jesu liyimpendulo yakho konke. Oh yeah. Abanama gifts of healing abazazi ukuthi they are doctors here in God's kingdom. Asikwazi ukuthi sishiya amandla angaka bese siye emandleni siye kubathakathi ngoba sisifuna ukuphiliswa. Ngoba siyagula sihambe siyodla idakamizwa umuntu kaNkulunkulu uyogqilazwa amaphilisi engasafuni uyowadla alokho ewadlile angasafuni uzothi omunye ke masingaqashwe uhulumeni sizoyithatha imali okwenza lokho. Sisazophendula ke leyo sizoya kwizenzo. Okay, qhubeka sisi. Ungancishinda uJesu wazithwalizo nangusemi enqonqotha monuzongenisa oyinkosi yobukhosi sheshulale izwi lakhe umvulele inhliziyo thana ngena Nkosi uvumela okomhlaba kepha Kristo bethelwe banandawo yokuhla enhlizweni afela inkosi izwi inhliziyo thana ngena Nkosi konje awu nasikha nangu Jesu usabi namhla isikhathesi ingomuso alifi inkosi shashulala lizwi lakhe umvulele thana ngena Nkosi thela konke Hallelujah masinyane ungabi sithi thela konke wena thela Hallelujah masinyane ungabi ezona inkosi shashulala lizwi lakhe umvulele thana ngena Nkosi umvulele
lelizwi lakhe lelizwi uvulele inhliziyana ngena Nkosi yami. Babe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga baba wethu ngcwele. Siyabonga uNkulunkulu. Siyabonga Dwala laphakade. Omuhle kakhulu uyababazela uyaqhubeka. Siyabonga ukugcina kuze kube namhlanje. Sibonga ukuhlangana njalo indlela sokuhlanganiswa nguwe size kuwe uNkulunkulu nkazimelo. Sibonga izwi lakho osiqondisa ngalo. Siyabonga Dwala laphakade inkosi impela yobukhosi. Inkosi yenkazimulo uNkulunkulu siyabonga sikhulekela ukuthi silalele izwi lakho baba malikhuluma nathi silekelele Jesu siyabonga uNkulunkulu omusa wonke ngegama lika Jesu namhlanje sinikela kuwe lo msebenzi wenzayo uqhubeka wenza udunyiswa ukhazimuliswe uphakanyiswe nangendodana yakho uKristu Jesu inkosi yenkazimulo bayebheke sonini thatha ibongo zonke zifanele zinke zakho baba siyabonga egameni lika Jesu umise uNkulunkulu omusa wonke siyabonga ngegama lika Jesu uKristu inkosi yenkazimulo mana njalo benkosi engcwele uqhubeka wenza umsebenzi wakho udunyiswe uphakanyiswe igama lakho lona lodwa lingcwele nomandla siyabonga uNkulunkulu in Jesus name we pray sithi phakama njalo uNkulunkulu wethu ongcwele bese thina sehla kakhulu egameni lika Jesu Kristu inkosi amen amen and amen. Siyabonga siyabingelela kubazalwane endaweni zonke sibingelela ngegama elihle lenkosi ethu uJesu Kristu kusase uyumduduzwa kaShabangu ngiphinde nje ngibonge ngokuthi uchoose le channel sasihlangene ke futhi namhlanje sihlangene ngendaba nje ezimnandi 18 umuntu kanye noNkulunkulu ngibonge ngabazalwane enginabo la yebo ukuthi sesiqale ngokudumisa yiba bezili impela abadayi namhlanje inkonzo le izophelela nje futhi siyadumisa siyakhuleka singene ezwini futhi angifunde ngokuyimosha ngilo ngikhuluma into eziningi nabo bazobingelela bese siyaqhubeka haleluya amen siyabingelela abazalwane siyabingelela ubaba uShabangu sina istudio egameni lika Jesu siyabonga ukuphinde sibe khona ukwamukeleka ekhaya egameni lika Jesu sibingelela ke nabazalwane emakhaya abayabukeli bonke egameni lika Jesu kwintokozo ukuphinde sihlanganyele egameni lika Jesu amen amen sesithandeka sibiya haleluya ngiyaxolisa ngisasho ngothandeka sibiya igama ekhaya kuKamaphumulo egameni lika Jesu waseNazaretha amen amen unoxolwa kaThabede amen ngiyabingelela nami abalaleli bonke ababukeli egameni elihle lenkosi uJesu ngibingelela ubaba siphinde sabandawonye siyambonga uNkulunkulu nje sisaqhubha yona leyo ndaba ingowase Glenco egameni lika Jesu amen amen ushila igama ulishila qale okay asiyabonga amen bayi sihlangene nje ngendaba ezimnandi bazalwane ethinta umuntu kanye noNkulunkulu amen babuyile futhi ngiyazi niyabathanda and ngempela futhi baphethe indaba ezimnandi ngidedela kubona over to you amen yes siyambonga uNkulunkulu bazalwane egameni lika Jesu yes namhlanje sifisa sesikhulumile kakhulu nge world system sakhuluma ngeBabylonian system sakhuluma ngeRoman system so ke sifisa ukuthi namhlanje ke sibheke into ethi iGod's kingdom system indlela yokwenza izinto embusweni kaNkuluNkulu yona ke ithini uma umuntu ke ephuma kokwezwe uphumela ukuthi uzokwenzani ngapha embusweni kaNkuluNkulu cause uthe uJesu uma ngabe idemoni liphuma kumuntu uma ngabe ispirit siphuma yes uma indlu leyo izoba clean ibe unoccupied uthe uJesu idemoni liyabuya lizobheka malifica ukuthi indlu empty bese lilanda amanye anamandla kunalo bese liyangena isimo salomuntu sibe wese kunaqala so ke kubalekile ukuthi makukhona okuphumayo
ephumizwe kumzalwane umzalwane mayiphumezweni kungena into kaNkuluNkulu ukuze umzalwane agcwala izwi likaNkuluNkulu agcwala izinto zikaNkuluNkulu ukuze usathane nemoya ebiphumile ingabasa isayithola indawo. So nje namhlanje sifisa ukuthi sibheke indaba yokuthi embusweni ke kaNkuluNkulu khona senzani siphila kanjani senzani embusweni kaNkuluNkulu. So nje namhlanje isihloko sethu nje sithi God's Kingdom System egameni lika Jesu. Hayi futhi system yakhona iqale ngakho ukuthi kuyahlatshelela. Hallelujah. Dunyiswa ngalembusweni. Yebo. Njalo. Kuzole Nkosi. Oh hallelujah. Hayi ke kusho ukuthi umoya yasihola. Amen. So ke sizoyiqala nje kanjalo ke bazalwane egameni lika Jesu. Ngizocela siqale sivule amaBhayibheli ethu. Isambulo chapter 1 verse 6 sizoqala nje sivula ama verse awu2. Isambulo chapter number 1 verse number 6. Nowasenza sibe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu uyise. Kuye makube inkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Amen. So ke lithi nowasenza uNkulunkulu ngoKristu Jesu wasenza saba umbuso saba abapristi. Sikule umbuso kodwa futhi ake sidlule nale abapristi. Uma ngabe sesingabantwana bakaNkulunkulu wonke umuntu umpristi. Akusafani na kwi-Old Testament ngoba kuye kube nalento ukuthi hayi abapristi mhlambe ecatshwa ukuthi abaholi laba basiholayo abafundisi abavangeli abapostoli. Kodwa mase singabantwana bakaNkulunkulu umntwana kaNkulunkulu umpristi ngoba uJesu usenze saba umbuso saba abapristi. Kuze kufakazele umpostoli uPeter lapha ku chapter 2 maqala ku verse 9 uthi umpostoli Peter kepha nina niluhlango likhethiweyo athi ubupristi obubukhosi asisizwe singcwele abantu abazuziweyo ukuze nishumayele ubukhosi balo wanibizayo. So ke wonke umuntu owumntwana kaNkulunkulu ozelwe kabusha unegama elisha lokuthi umpristi. Ungabi nalento yokurojwa ukuthi hayi akwenzela ukuthi kwenzele umpristi. Sonke masingabantwana bakaNkulunkulu singabapristi. Akusafani no-Old Testament ukuthi umpristi kwakuba inzalo kaAaron inzalo kaLevi kube yilaba abasebenza ethempelini. Sonke singabapristi, sonke sinemvumo yokungena ethempelini, sonke sinemvumo yokungena endaweni engcwele. So ke uNkulunkulu nje ngesikhathi uJesu efa wasidabulela isenqo ukuze nathi sikwazi ukungena. So ke singabapristi. Hallelujah. Buza abazalwane engangishumela nabedimeleni. Yebo. Khumbula nje abayi2. Amen. Babethu ngalokho ngibiza ngencika ngisinciko. Ngumpriest. Hallelujah. Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. So ke senziwa abapriest ngempela. Uthi ke wasenza saba umbuso. Yes. So ke mangabe umuntu esamukela uJesu wazala kabusha wavuma izono zakhe wathethelelwa zona wayeseba isidalwa esisha elithi iBhayibheli konke okudala kuyadlula bheka sekuvela ukusha. Lowo muntu usewumbuso. Umbuso kaNkulunkulu siyibandla collectively siwumbuso kaNkulunkulu. So ke uma siwumbuso umbuso nombuso unendlela yokwenza izinto. Unabaphathi bakhona unama systems akhona yonke into ine order nje yakhona. There is why ke uma ngabe sesingabantwana bakaNkulunkulu asingabe sakwazi ukuhlanganyela entweni zombuso walelizwe ngoba thina sisingene embusweni wethu. Ngicela siphinde futhi ke sifunde kwabaseFilipi chapter number 3 sifunde khona verse number 20 egameni lika Jesu kwabaseFilipi. Kepha thina singumbuso wasezulwini lapho futhi silindela khona ukuba kuvele umsindisi inkosi uJesu Kristu. Amen. Kepha thina singabombuso wasezulwini. So ke sisemhlabeni kodwa sisemhlabeni asibelongi kuma kingdoms of the world. Singabombuso wasezulwini. Yazi ngithi mangibuka njengoba silathi neSouth Africa mawubuka abantu laba bavela kwamanye amazwe mhlawumbe khona la eAfrica nje noma nje kwamanye amazwe uyambona umuntu ongayena waseSouth Africa umbona indlela nje abukeka ngayo ukuthi hayi lo muntu uvela kwelinye izwe uzwe olimini indlela akhuluma ngayo ukuthi lo muntu wakwelinye izwe. Sometimes even ngendlela agqoka ngayo kuba nomehluko ukuthi yazi bajwayele ukugqoka kanjena ngoba baphuma kuleli yazwe. So isizwe nesizwe sinendlela yakhona yokwenza izinto. So ke
uma sibuka abantu abavela kwamanye amazwe sila eSouth Africa sibabona ukuthi abafana laba bala eSouth Africa kanjalo nathi masinga abantwana bakaNkuluNkulu masiphakathi kwalabantu masiphakathi kwabantu abala emhlabeni asifani nabo ngoba thina sinombuso wethu uthi ngeNIV our citizenship is in heaven so ke ubuzwe bethu thina busezulwini uthi kumbuzo pho senzani la uma singaba sezulwini sila ngenxa ukuthi singamanxusa awuzwake sizele ukuzomela umbuso wethu wasezulwini so ke ingakho uma sila angimele siphile njengabala ukwenza kwethu kumele kuhluke ngoba sibona bala sizelela ukuzomela umbuso wethu wasezulwini ukuthi ubonakala ukuthi kowethu umbuso ekhaya kithi kuphilwa kanjeni ingakho ke kuba isimanga uma ngabe thina sesifika la emhlabeni sesifica kwenziwa kanje bese sikhohle ukuthi besithunywe nezweni lethu so ke njengamanje uNkulunkulu uyasikhumbuza ezibandla ukuthi thina singobani asibuyeleni kulokho esiyikho somewhere somehow isilahlekele iidentity yethu lento ukuthi singobani yabona umuntu uma elahlekelwe imvelaphi yakhe kuningi okulahlekayo ngoba uyithola engasazi nje ukuthi ubhilo ngaphi bamba lokho so uNkulunkulu sikhumbuza our real identity ukuthi as amaKristu as abazalwane abazelwe kabusha abahlanzwe ngegazi lika Jesu bathethelelwe izono zabo thina singumbuso singabumbuso wasezulwini ubuzwe bethu bubhilenga ngale ezulwini so ke sizobheka leyo ndaba ke bazalwane ukuthi uma ke sesingabantwana bakaNkulunkulu singabombuso wasezulwini siupresenta siuphila kanjani ngendlela sembuso nasezulwini sikuwona lo mhlaba haleluya sizoqhubeka ke bazalwane angase sinoxola lokho ngakusho sisaqhubeka kodwa akasiqhubekeni egameni lika Jesu so ke sizokhuluma siqale eqaleni uma ngabe nje sasiqale sikhulume ngama families ukuthi uNkulunkulu uyenzile ifamily yaba institution yokukhuliswa komntwana umntwana bekufanele ngokwe perfect will kaNkulunkulu umntwana bekufanele mayifika emhlabeni afike ekhaya kukhona umama kukhona ubaba bese emshadweni ifika ingane ikhuliswa so ke ngenxa yokonakaliswa komhlaba ukuthi umhlaba wonakalisiwe elize lithi iBhayibheli uNkulunkulu uzoba destroy bomhlaba ngoba umhlaba wonakalisiwe so ke izinto uNkulunkulu ayidalile ayisenje ngoba wayifuna so uNkulunkulu mayisibuyisela kuye uzo restorisha izinto esezalahlekayo so uNkulunkulu ayidalile ukuthi ingane mayifika ifikele ekhaya sizoyiqala nje lapho eqaleni ukuthi kwaseqaleni indlela yokwenza izinto kuma families embusweni kaNkulunkulu yayinjani eqaleni injani ezweni likaNkulunkulu so ke ukuze sazi ukuthi masiphuma kokwezwe senzani thina sisemhlabeni kodwa singabombuso wasezulwini amen so ke siqala uma ngabe ifika ke ingane isahlala nje ukuqala isibelethweni sika mawayo lithe izwi likaNkulunkulu uthi uNkulunkulu kuJeremiah ngakwazi usayihlule uthi ngakubeka ngakugcoba ngakwenza umprofeti so ke uJeremiah wathi ehlala eswini sikama wakho uNkulunkulu wayesemnikeze already assignment into enzakalayo uNkulunkulu mayebeka ingane isibelethweni sikama wayo usuke enohlelo ngengane nengane into eyenzakalayo ke mayifika emhlabeni ifike yonakaliswa ngenxa ukuthi nabo abazali kokunye bonakalisiwe babone lokho kwenziwa emhlabeni ukuthi ingane ikhuliswa kanjani then nabo benza lokho ababone kwenziwa emhlabeni bangalanda ukuthi uNkulunkulu lo mntwana ufuna simkhulise kanjani njoba nje vela kuwe simele ukumkhulisa kanjani lo mntwana into eyenzakalayo ke okokuqala umntwana mayisahlala esahlele isibelethweni sika mama iqala lapho nje indaba yombuso kaNkulunkulu ukuthi kumele ipractice kumntwana esazalwa esahlele isibelethweni uma kumntwana esahlele isibelethweni sika mawakhe uyathandazelwa uyamthandazela abazali bayithandazela ingane mayisesibelethweni alright uma ngabe ingane isesibelethweni yingakho iabortion isono ngoba uNkulunkulu umuntu maze sayihlule esahlala esibelethweni useyamazi already useneplan so ke mangabe umuntu ethi uzobulala lelo hlule uyabulala that is killing isono leso uyabulala yes umuntu loyo ngoba uNkulunkulu already yamazi already uNkulunkulu nama plans ngaye sidluleke sidlulele phambili ekuthenini usehlalile esibelethweni uyakhula ke esibelethweni ufanele ukukhuliswa ngumthandazo ngokukholo kukhulunyizwe kuye esesibelethweni sikama wakhe akumelanga ukuthi umntwana ahamba yiso kubantu bezizwe kuthiwa uyoxukuzwa
into yabantu bezizwe leyo ukuthi uyaxukuzwa iyo lento esakhuluma ngayo iBabylonian system ama sorceries of Babylon kufana naleyo ukucheck ukuthi yipi gender uNkulunkulu kwayidalela ukuthi igender izobonakala umntwana mayesephuma so ke lento yokufuna ukwazi before isikhathi singakashayi sokuthi aphume ayayingekho ku system yombuso kaNkulunkulu yes exactly noma uNkulunkulu manginesidingo sokuthi ifanele angibule ukuthi umntwana wami uyakutshela akutshela sesibelethweni njengo Rebecca uNkulunkulu wamtshela wathi eswini sakho khona izizwe embili kwakhona eza ukukhona uJacob so ke uNkulunkulu enecebo uyambula before uyazimbulela ambule kokunye ngisho engakahlali njengoba kwenzeka kuElizabeth kwenzeka nakuMaria wathiwa uzozala indodana uzokhulelwa uzala indodana iqamba igama so uNkulunkulu mayinecebo uyathumela ingilosi yakhe ukuthi izomemezela sometimes izimemezele even igama mayinecebo lakhe elikanjalo noma umoya ingcwele avuse nje ukuthi kuzoba ubani igama lalengane ngoba even amagama ibalekile lento ukuthi mabeqamba amagama bangaveli nje baqamba amagama ukuthi ngoba kuya trenda ku trend o u e o e bese nomzali athi naye kuqamba kanjalo kubalekile nokuthi umoya kaNkulunkulu mayemuholela umuntu even igama lengane ngoba isikhathi esiningi igama lengane lihambisana nomsebenzi lihambisana nomsebenzi uNkulunkulu amnikele leyo ngane uma ngabeke umntwana esakhula ke sibelethweni kuthenjwa igama lika Jesu qhubeka uthandazelwe egameni lika Jesu ngoba usewumuntu lo mntwana fanele akhulekelwe even usuku lokufika kwakhe laziwe uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu sikhulekela even i-delivery yakhe ukuthi makufika isikhathi sokuthi aphume ngendlela hayi ukuthi kuyokwabezizwe mase kufika ke usuku lokuthi atetiswe umama eBhayibhelini sithola ukuthi kwakunabantu ababizwa ukuthi aba midwives ababelethisi kwakuba abantu besifazane but ezweni sithola kunama gynecologist ama-gynecologist yes ama-gynecologist kungabantu sometimes besilisa kanti uNkulunkulu wayeyinqabile into yokuthi omunye umuntu wesilisa abone ubuze bomuntu wesifazane uma ngasiyo unkosikazi wakhe so ke lento yenziwe ezweni ukuthi kuzothathwa unkosikazi wenceko ayotetiswa indoda nje yakomunye umuzi ibone ubuze bakhe ayikho ezweni likaNkulunkulu umbuso wezwe into nje yezwe iBabylonian system yiworld system abantwana bakaNkulunkulu kufanele babalele kulokho ababelethisi ezweni kaNkulunkulu kwakuba ama midwives asikhumbula ukuthi khona ama mid husbands sithola ama midwife ababelethisi kungabantu besifazane bebelethisa umuntu wesifazane not unless kumkhwenyana wakhe ke loyo ongakwazi ukubona ubuze bakhe ngoba vele umyeni wakhe so ke hayi ukuthi umndoda womunye umuntu ibone umzimba wenkosikazi wenceko umzimba womzalwane akukho ezweni likaNkulunkulu so ke sikhuluma ngeGod's kingdom system ukuthi embusweni kaNkulunkulu izinto zihamba kanjani uhlelo lwasezulwini luhamba kanjani hayi lokho esesathi masifika emhlabeni safica kwenziwa nathi sajoyina khona so ke mayisezelwe ke umntwana uyazalwa kumntwana azaliswe umama azaliswe ababelethisi akhuliswe ke ngemiso kaNkulunkulu nakhona utetelo kwakhe hayi ukuthi atetelo kwabezizwe ukuthi kuzofikela izandleni zabo fanele afikele ezandleni zabazalwane ezandleni zabantwana nje bakaNkulunkulu hayi ukuthi afikele ezandleni zabezizwe ngoba abanye even lapha eBhedlela bangama devil worship basebenzela uSathane uthola ukuthi ingane nje sinomoya obutabani izelwe uthola ukuthi bekutetisa isitabani isinama spirit nje incane ingane yilabo abantu afikele ezandleni zabo so ke ngokwe God's kingdom system sizokhumbula kaIsrael kwakuba abantu bakhona kaIsrael abangababelethisi babengalandi abantu bezizwe ukuthi bazobabelethisa ngala bengisizwe sikaNkulunkulu futhi kwakuyabantu abamesabayo uNkulunkulu mawubuka lapha ukuzalwa kaMose amen ukuthi kwathi noma uFarisi ekhipha isinqumo sokuthi awabulawe amadodana kodwa lithizwi ababelethisi ngoba babemsaba uNkulunkulu abalalelanga izwi lenkosi so bangakwenza lokho inkosi ethi abakwenzi so ngizama ukuveza lokho ukuthi kwabona ababelethisi abantu abasaba uNkulunkulu so embusweni kaNkulunkulu bakhona ababelethisi abasaba uNkulunkulu amen amen kunjalo and sisekuyo nje lento yokubelethiswa ukuthi kubelethisa abantu abasaba uNkulunkulu nayo indlela yokubelethisa uNkulunkulu wayidale ukuthi umntwana aziphumele nje ngokwemvelo but abezizwe baqhamuka
through lobuthakathi babo baqhamuka nento yezikero Yeah. ukuthi umuntu wesifazane uzosikwa into eyayingekho ezweni kaNkuluNkulu into eyaqhamuka nayo iBabylonian system so ke thina eScots Kingdom system ayenziwa lento ukuthi umuntu wesifazane uyasikwa umuntu uyayitetela nje wake wathi omunye ke sikhuluma ngale ndaba wathi what if kunama complications ekuzalweni komntwana umntwana mhlawumbe uyabuyela emuva mhlawumbe umntwana mkhulu kunalawo ma complications yathi impendulo yami umthandazo uyimpendulo yakho konke igama lika Jesu liyimpendulo yakho konke Oh yeah. so ke even ezwini likaNkuluNkulu uPerez ngesikhathi bezozalwa benozera khona waphuma wabuyela emuva kwase kuphuma umunye kule incident if I'm not mistaken so ke lithi izwi likaNkuluNkulu waphuma umunye wabuyela emuva bambopha intambo la wabuyela emuva kwaqhamuka omunye so ke just because kwaba khona lawo ma complications inyana kwangasasho ukuthi abathatha ikero bamsike ngoba uNkuluNkulu akukho umehlula uNkuluNkulu akadala into uyabona even izilwane ziyayitetela akukho ma complications even nakudala ogogo babezala ingane ezinkulu uthola isingane nje isidudla but kwangekho isidingo seyikero ngaleso sikhathi ngenxa ukuthi babazi indlela kaNkuluNkulu ukutetisa so ke lento ukuthi abantu bafa kuyikero bayasikwa akufanele kube ukuthi iyenziwe embusweni kaNkuluNkulu ngoba into yezwe so ke even ukufakazi simbonile thina kuNkuluNkulu sisahlala eWashburn mission kutetwa usisi wami uyi fourth born yes uyi-fourth born laba before that uma weteta ngomthungu then mase kuzala i-fourth born uNkulunkulu usembula ukuthi asiphume ebhedlela so ke into eyenzeka umntwana usisi wami lo oyi-fourth born she went back and forth wayephuma aphinda buya aphinda phuma aphinda ngathwala ukuthi ufuna ukuphuma aphinda buyele emuva and wayemkhulu kakhulu so ke kwathandazwa sisemission sina kunabazalwane kwathandazwa sambona uNkulunkulu wakwazi ukuthi egcine kwakho konke umntwana aphume iphazamiseka ungathi ikhanda lakhe lifuna ukutshengisa ukuthi kube nama difficulties izalo kwaphela mhlambe 2 months selibuyele esimeni even ikhanda lakhe everything was perfect everything was fine namhlanje ukhulile she's so big ever since ezelwe she was very big she's so tall and big so ke umthandazo uyimpendulo yakho konke so ke noma ngabe kuthiwa kuhlasela ama complications ekuzalweni komntwana uNkulunkulu akukho kumehlulayo umthandazo igama lika Jesu akukho uNkulunkulu kumehlulayo so ke futhi akufanele siphile okufiye yokuthi sigada ama complications siphila ngokukholwa ukuthi siyakholwa ukuthi makhono okhulelwa umama ukhulelwa uzoteta nje kahle ngegama lika Jesu uzoyitetela sidlulele phambili ke endabeni yokuteta akhuleke umntwana usetetiwe kumntana wazalwa usekhona emhlabeni sizoqala silande kwiOld Testament ukuthi kwakwenziwa kanjani kwiOld Testament then ke size sichume nangeNew Testament because ezinye izinto zilotshelwe ukuthi zisifundise thina sikiphethini ukuthi uNkulunkulu uhlelo lwakhe kwaseqaleni lolithini kwaseqaleni so ke umntwana mayisezweleke kaIsrael babeba nento ethi umfana wayekhuliswa ngendlela ethe ukuhluka kunentombazane intombazane yayikade ifundiswa ama-chores yayijwayelana ukuhlala kakhulu noma wayo uma wayo ayifundise ama-chores imisebenzi yasekhaya ukuthi kuyaklinwa kuyaphekwa kuyabhakwa kuyawashwa nje imisebenzi yonke yasekhaya eyibasic yokuphila kuyimfundo yasekhaya leyo so ke intombazane ngaleso sikhathi yayifundiswa lezo zinto lezo ukuze intombazane ikhule yakhekile kuze makufika isikhathi sokuthi uNkulunkulu isikhulule uyikise emzini wayo kube ukuthi ifundisekile intombazane ukuthi yini elindeleke kuyo ukuze ibambe ikhaya ize ithi uzathi kwizaga ungawuye kumnyalo kaMama ubophe entanyeni so ke umama naye unemiyalo yakhe akayifakayo kubantwana bakhe ethe fundisa lokho efundisa ukuyiphatha amantombazane nakhe ukuthi intombazane iphatha kanjani iphatha kanje there is why amaZulu ngoba ezinye izinto ezenziwa amaZulu zisondele kakhulu kulezi ezizweni likaNkulunkulu there is why amaZulu ayenento ethi mangabe esiyoshada intombazane kunento kuthiwa inkomo kaMama ngoba yayikhuthaza ukuthi umama ukwazile ukuthi intombazane yakhe ayifundise ukuyigcina nokuyiphatha kahle so ke kwakusuke kuyi-reward yalokho kumaZulu-ke weli-ke thina mase singabantwana kaNkulunkulu sesizwe sikaNkulunkulu uma ngabe kufika iy'khathi zokulotsholwa ayisekho lento ukuthi inkomo kabani asingeni kulezo zinto enye indlela yokwenza izinto leyo sizofika nakuyo uma ngabe inkosi isisizile ukuthi even lezi zinto zokuthi kukhishwa amalobolo inkomo ezu11 that is not biblical
ezwini likaNkulunkulu sikhona isipho ukuthi mangabe umuntu kufanele ashade noma ashadele kukhishwe isipho but awubekwanga umthetho ukuthi uba inkomo ezi11 leyo nto into eyafika nje nomlungu thizeni enzela nje ukusolve inkinga ezazikhona kumaZulu noma kuma-Africans kanti sizogcina isiyijoke uthola ukuthi umuntu uyafisa ukushada but akanawo amandla enkomo ezi11 usezoba isigqilayo manje usufuna lezi inkomo ezi11 omunye azawele sona ngoba akwazi ukukhipha inkomo ezi11 so ke eBhayibhelini kukhishwa isipho. Oh yes bazosabanye ke kushadwa mahala no ilobole eBhayibhelini khona isipho ezwini likaNkulunkulu baliwe ukuthi ilobole kubhaliwe ukuthi libhalwe ukuthi ilobole isho ukuthi isipho. Yes ayiqhubeka ukuchaza awuyichaza sisi ukuthi omunye umuntu uzothi kukhona eBhayibhelini ibhaliwe ukuthi ilobolo. Yes ukuthi asikuphikisi lokho. Ilobolo mawusulilandela uresearch igama lalo kahle hle lisho ukuthi isipho. Igama elithi ilobolo alisho ukuthi inkomo ezi11 ngoba umuntu makhunywa ngelobolo wazi ukuthi inkomo ezi11 kanti umuntu ukhipha isipho kwakuchaza ukuthi isipho. Yes exactly wayibeka ngenye indlela ke futhi iyezwakala ilobolo chaza ukuthi isipho. Yebo into enza ukuthi kuze ngene ilobolo ukuthi amaZulu azi ukuthi isipho ilobolo amaZulu azi ilobolo inkomo ezi11 kodwa kahle kahle inishani ngokubhalwa ngeBhayibheli isipho igift yingakho no Abraham ngesikhathi efunela indodana yakhe uIsaac umakoti wathumela alisho ngeBhayibheli ukuthi waphatha inkomo ezi11 waphatha izipho incegu leyayithumile yaphatha izipho waze wamnika naye wanika umalu obaba bentombazane wanika ihlobo zentombazane kwakuyizipho akubekwanga umthetho. Yes lezo zipho kwakuyilona kilobolo. Yebo lona lobola hayi ukuthi umthetho ezwini kaNkulunkulu ukuthi inkomo ezi11 uma usuthatha ukulandela ukushada kwabantu abaningi eBhayibhelini kwakungafani njengoJakobe uJakobe makumele uthatha unkosikazi kwabiza ukuthi asebenzele umalume wakhe Labani for 7 years mangaphosisi yes so akusikho umgomo ukuthi kukhishwa le amount kuya ngokuvumelana kwemndeni ngoba isivumelwano sika Jakobe no Labani kwawukuthi akasebenze 7 years so kanjalo kuya ukuthi imndeni yona ivumelana kanjani hayi ukuthi kube ijoka lokuthi amalobolo inkomo ezi11 uma ungasayikhipha inkomo ezi11 sengathi awufanelekile ukuthi umthole lo makoti. Yes kunjalo iyazwakala. Yes so lesikhuluma ngendlela yokwenza izinto embusweni kaNkulunkulu yiyo yonke leyo sibuyele kumntwana esakhula emntwaneni bakhe bese ke kwabesilisa into eyenziwa ke kwabesilisa babefundiswa besabancane nje mhlambe about 5 years babeyiswa kuma schools of the prophets zazikhona izikole kodwa kwakuyikole zabaprofeti. Okay yes kwakubizwa ukuthi ama school of the prophets hayi lento yokuthatha ingane uyise kubantu abangakholwa abantu bezizwe mabeya kuma school of the prophets lapho babefundiswa iTorah the 5 books of Moses Genesis Exodus Leviticus Numbers Deuteronomy babefundiswa lezo ncwadi bafundiswa amahubo lamahubo lawa khona eBhayibhelini bese befundiswa incwadi zabaprofeti the books of the prophets bafundiswe nje imithetho kaNkulunkulu bese mase ukuze bakwazi ukuthi mase bebadala bakhulise nabo kanjalo izingane zabo nemindeni yabo. Then enye into ke indlela yokuphila ukuze baphile kwakwenziwa iskill kwakuba neskill uma ngabe ubaba ewumalusi enezimvu elusa wayedlulisa lezo skill einganeni zakhe uma eyicarpenter njengoJesu ubaba wakhe wayeyicarpenter ewumbazi wadlulisa lezo skill uJoseph wazidlulisela kuba indodana yakhe uJesu. So ke uma ngabe ubaba eneskill wayezidlulisa kulinywa kwakuphikwa kulinywa kwenziwa ama skills ahlukahlukene so ke ukudoba fish njengoba nje oPeter before balandela uJesu babekade bengabadobi so ke umuntu wayeqeqesha amadodana akhe umuntu owubaba wayeqeqesha amadodana akhe ngeskill leso bese kuba yona indlela yokuphila emndenini leyo. Yes no mama kanjalo umama kufundisa intombazane yakhe ama skills abantu besifazana njengokuthunga ukuthunga babeyithungela nje bona njengo baking bese sikushilo kwamantombazane. So ke ingane yayikhuliswa kanjalo kaIsrael ezwini kaNkulunkulu umntwana ukhuliswa kanjalo. Bese ke abantwana ke bebonke ke other than ukuthi lowo ufunda kuma school of the prophets lo ufundiswa ekhaya bebonke ke abantwana ngicela silifundeke lelizwi uDeuteronomy chapter 6 ngiyacabanga ukuthi uverse 10
ngicela silifunde lelizwi. Verse 4. Yes. Yizwa Israyeli, uJehova uNkulunkulu wethu, uJehova munye. Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Yes. Nangawo wonke umphefumulo wakho. Nangawo wonke amandla akho. Lawa mazwi engikuyala ngawo namuhla ayakuba senhlizweni yakho. Ubafundise impela wona abantwana bakho. Uwakhulume lapho uhlezi endlini yakho, nalapho uhamba endleleni. Yes. Nalapho ulala, nalapho uvuka. Yes, sasugcina ku9. Uyakuwabopha abe luphawu esandleni sakho. Yes. Abe yisikhumbuzo phakathi kwamehlo akho. Amen. So ke lithi ke izwi kaNkuluNkulu la maliqala ke verse 4. Yizwa Israyeli. Uthi ke wothanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, ngawo wonke umphefumulo wakho, ngawo wonke amandla akho. Usethi ke lemiyalo engikuyala ngayo ibophe enhlizweni yakho. Usethi ke ku verse 7 la isifuna khona. Ethi uyifundise abantwana bakho. Uthi you shall teach them diligently to your children. Ubafundise shuthi ngamazwi ngokukhuthala. Makuthiwa diligently umuntu akukhuthalela ukuthi afundise abantwana bakhe. So ke umsebenzi wobaba emakhaya. Umsebenzi wabazali. Yes. Is to teach izwi, imiyalo, imiso zikaNkuluNkulu kubantwana babo. And they must diligently do that. Mele bakwenze lokho ngenkuthalo enkulu. Not like kwi-world system. Uthola ukuthi ingane ziyavuka ekuseni esikoleni ziyabuya ntambama zihlalela iTV, umzali ubuye ukhathele, bathandaze lo prayer ka 5 minutes. Ngoba enye into le uNkulunkulu akakhala ngayo ukuthi ama families aphukile abroken namhlanje awasiyo lento uNkulunkulu efuna beyiyo. So ke uthola ukuthi umama uyayihambela ayibuyele intambama ekhathele nobaba ayibuyele intambama ekhathele bayahambe boyolalela ingane ayinasikhathi zihlale ku TV kuze kube leso sikhathi zibuye lapho zesikoleni zofundiswa bahedeni babantu abangakholwa bayifundisa izinto zongakholwa noma ngabe umzalwane ufundisa kodwa ufundisa incwadi ezingqondo womuntu kubuye lapho wonke umuntu ukhathele babuye lapho ingane igqilazwa ama games idlala ama game kuze kushona ilanga zigqilazwe zicindezwe lama game ngoba nawo lento ama game adlalwa zingane awamthokozisi nje uNkulunkulu ukuthi ingane iyohlalela ama game kuze kube yelo nkathi. So ke uNkulunkulu wayidalela ukuthi abazali bafundise imiso kaNkulunkulu bayifundise kubantwana babo. So ke lento ukuthi sekuyathandazwa uthandaza 2 minutes kuthandazwa 5 minutes omnye uthandaza uyozela kuyashumpuluzwa angiphathi abangasathandazi at all ama families awathandazi kodwa ayahlala buke iTV yabuke igeneration yonke ndawonye ayahlala buka ama soap kodwa makufanele athandaze together wakhona. So ke uNkulunkulu uyidalela ukuthi ke abafundiswe abantwana diligently ngokukhuthala bafundiswe imiso kaNkulunkulu. Usike la ubafundise uhamba nabendleleni uhleli nabendlini ubafundise uhamba nabendleleni ubafundise ulala uvuka. So like ukuthi mavuka ekseni uzathi kwenye indawo encwadini abasekolose athi niphendulane ngamahubo. Fanele mavuka ekseni ingane uthi even ukubingelela ukuthula kaKristu Jesu akube nani ivume ingane amen uKristu Jesu inkosi akabonge uJesu Kristu inkosi kuvuka nje ekseni kudunyiswa igama likaNkulunkulu kuthi khanjwe endleleni athi ohlabelelayo athi hlengiwe oyeka intokozo athi ngimkhumbula uJesu umhle ngimkhumbula amalanga onke athi ngihuba ngihamba endleleni noma ehamba endleleni uyahuba. So ke kuthi noma kuhamba endleleni abafundisi sibantwana bami uNkulunkulu akakufuni lokho uJesu akamthokozisi lokho uJesu nayo imiyalo yakhe uJesu ufuna lokho nalokho kuhanjwe endleleni kulalwa hayi ukuthi kuyalalwa naba ozalo bayakhala ingane ibuko Gomora no Sodom iyavuka ingane egqo opopayi ibhokwa zaka TV ingane iyahamba endleleni igqo umculo ongakholwa endlebeni nama earphone akudalelwanga ukuthi kube kanjalo kwasekuqaleni kahle nje akudalela ukuthi kube kanjalo. So ke sikhuluma ngeGod's kingdom system ukuthi embusweni kaNkulunkulu kwakumele izinto zime kanjani. So ke umntwana ke akhuliswe afundiswe
imiso nemiyalo kaNkuluNkulu. Yebo. Bese siya ke ku New Testament sesikhulumile ke ngesystem silanda sesayilanda nje ku New Testament ukuthi even kwaseqaleni umqondo vele kaNkuluNkulu wayefunani ngefamily ngeinstitution eyikhaya. Bese siya ke eTestamentini elisha ukuthi ke sesikhuluma ngomuntu wonke kasakhulumi ke ngema families kuphela. Then okay sisiphethe kuma families ikhuleka ingane nayo uma ngabe isekufika isikhathi intombazana ukuthi nayo ibe umama ekhalayo nayo lento enziwe kuyo iyenze ingane zayo nobaba kanjalo lokho akufundisiwe kulokho kudluliswa kanjalo from generation to generation. That was God's perfect plan kwaseqaleni. Konakalisa world system okukhulunyiwe ke ngayo kuma previous video. Yeah. Bese siyeza ku New Testament iki uthena ke uJesu uma abantu sebephendukile sesikhuluma ngabantu bonke ke manje. Uqale wathi hambani Matthew chapter 28 siqala ufunda ku verse 19. uJesu ukhuluma nabafundi uthi kubafundi hambani nenze izizwe zonke abafundi bami. Uthi nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. So ke uma ngabe kwenziwe izizwe abafundi akwenziwa izizwe abafundi baka matric akwenziwe izizwe abafundi baka Newton akwenziwe izizwe abafundi baka Lamarck baka Mendel akwenziwe izizwe abafundi be economics be maths benziwa abafundi baka Jesu. Yes. Bafunda imiyalo kaJesu bafunda imiso kaJesu. Oh yeah. So ke uthe uJesu nenze izizwe zonke abafundi bami uthi nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. So ke sengena umuntu wonke ke lapho ukuthi ke umuntu nomuntu okholwa uJesu umelo kwenziwa umfundi kaJesu afundiswe imiso konke uJesu akasiyalile ngakho. So ke icebo likaNkuluNkulu kwaseqaleni lisho njalo. Even ku New Testament lifakazela lokho kwakufanele kwenziwe even nakuyo iOld Testament. So ke abantu benziwa abafundi bakaJesu bafundisa ukugcina konke uJesu akasiyali ngakho. Bese ke siya kwizenzo ke mase sifika kwizenzo sesithola lokho uJesu lomnyala kawushile ku Matthew 28 sesithola uyenzeka practically. Ngicela simfundo Izenzo chapter 2 verse 42. Izenzo chapter 2 verse 42 egameni lika Jesu. Sesibona lokho uJesu akakushiyile wathi akwenziwe. Simthola uJesu esesezulwini kodwa sebesele bayakwenza abafundi. Izenzo chapter number 2 verse 42. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Nasekuhlanganeni. Yes. Nasekuhlephuleni isinkwa. Amen. Nasemikhulekweni. Kepha kwaba yilona lowo muntu wehlelwa ngokwesaba. Kwenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Okay, ngicela ukuthi ugcina lapho ke sisi. Lithi ke izwi likaNkuluNkulu baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Yes. Lento yokuthi baqinisela noma ngabe kwakunama challenges but babekhuthalela ukuthi izifundiso zabapostoli abafundiswa zona abazilaleli babe nethuba bayilalele bayifunde bese bayakwenza. Abapostoli bona babe ithatha phi ifundiso benza lomnyala athi uJesu ubafundisa ukugcina konke nginale ngakho. Jesu wabayala bashiya nezwe bashiya nemiyalo bona bayidlulisela kubazalwane uma bephenduka. Ngoba la sithola lapha ngasenhla kuleli verse sifundile mabhoya ngasenhla abazalwane laba baphenduka banezelwe ebandleni bathi mabeshumayela abapostoli bahlabeke enhlizweni lesi iBhayibheli base bakholwa banezelwe ebandleni babhajadiswa. Emva kwalokho mase bebhajadisiwe base bayafundiswa bafundiswa ini ukugcina konke uJesu asiyale ngakho baqinisela esifundisweni sabapostoli baqinisela emkhulekweni baqinisela ehlephuleni isinkwa. Shuthi lento eqinisela akukho lula ukuhlanganyela esifundisweni sika Kristu akukho lula ukuphikelela emkhulekweni kodwa bona baqinisela esifundisweni sabapostoli emkhulekweni ehlephuleni isinkwa. Ngicela ufunde verse 46 sisizwe ukuthi uthini. Okusho ukuthi nangaleso sikhathi kwakunama challenges akhona. Kunjalo. As much as namanje kunama challenges akusho ukuthi ngalesa sikhathi ayengekho. Kunjalo. Kodwa ayilokho ekhona baqinisele. Baqinisele. Kunjalo. Verse 46. Imihla ngemihla baqinisela nganhliziyonye ethempelini. Bahlephula isinkwa ekhaya. Badla ukudla kwabo ngentokozo nangobumhlophe benhliziyo.
imihla ngemihla benzani baqinisela nganhliziyo nye ethempelini. So ke lento yokuhlangana yokuhlanganyela esifundisweni sabapostoli abayenzanga ngesonto kuphela nangolesithathu ukuthi hayi ngeSithathu nangesonto kuphela, but babenza imihla ngemihla. From Monday to Monday, from Sunday to Sunday, babehlanganyela esifundisweni sabapostoli imihla ngemihla. So ke lento yokuhlangana kwabazalwane sihlangana njalo. Into enza ukuthi sihlangane ngesonto kuphela noma ngeinsuku ezibili ngeviki ilento ukuthi sisaqela zo world system, sisaqela zo Babylonian system, iBabylon elidakise umhlaba wonke ngewayini labo lobufebe. So ke indlela yokwenza, indlela yokuphila yeBabylon iaffectile kwaze kwenza ukuthi iGod's kingdom system singakwazi ukuyenza because we've been enslaved, we've been brainwashed, we've been siphuzisiwe saze sadakiswa isifundiso seBabylon. So ke embusweni kaNkuluNkulu babehlangana abantwana bakaNkuluNkulu imihla ngemihla. Ngala sivula uTimotheo wesibili uchapter 3:16. Timotheo wesibili uchapter number 3:16 egameni lika Jesu. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Mana lapho ke sizoqhubeka. Uthi yonke imibhalo imiphi le eyiBhayibheli izwi likaNkuluNkulu, izincwadi ezila ezwini likaNkuluNkulu ezu66 if I'm not mistaken, ukuthi zonke lezi incwadi ezila ziphefumulelwe nguNkulunkulu kusukela kuGenesis kuze kuyofika kuphi, kuze kuyofika esambulweni. So ke yonke lembhalo iphefumulelwe uNkulunkulu. Njengoba iphefumulelwe uNkulunkulu nayo ke imbhalo kumele sibophezele kuyo ngoba leyo sezweni iphefumulelwe umoya kaSathane, iphefumulelwe isithi, iphefumulelwe uSathane, and injongo yakhe uSathane is to lead God's people astray, ukudukisa abantu bakaNkulunkulu. So ke iphefumulelwe uNkulunkulu kwenzani ke sisiqhubeka? Ilungele ukufundisa. Izwi likaNkuluNkulu lanele ukufundisa. Uma sidinga ukufundisa, kudinga ukufundisa umntwana, kudinga ukufundisa umama ubaba, wonke umuntu lilungele izwi likaNkuluNkulu ukuthi limfundise ngoba liphefumulelwe uNkulunkulu. So ke lanele nje enough lilodwa ukuthi lisifundise. We don't need imiqondo yabantu. Ukufundisa nokwenzani? Nokusola. Uma ngabe usingenzanga kahle lesola lisibuyisele endleleni ukuthi la ukhuluma kahle, la wenzi kahle, la ucabanga kahle, lilungele izwi likaNkuluNkulu kusola. Kodwa izincwadi nezifundo zalelizwe ayilungele kusola umuntu ngoba yonke into iright. Umuntu akenze lokho athanda ukwenza. Ufuna ukuyijolela ayijolela, ufuna uba unqingi labo unqingile, ufuna ubhemgwa. Mawuhleli phansi esikoleni eDiskini ayikho into ekusolayo ukuthi njengoba kuhlelwe nje kufundwa uyasola ukuthi lokhu uNkulunkulu akakufuni. Akusolwa lutho. Ukunalokho ufaka umqondo wabantu. Kodwa izwi likaNkulunkulu on the other hand lilungele ukusifundisa, lilungele ukusola ukuze sisoleke sibuye endleleni masicezuka endleleni. Yes. Nokuqondisa yes ukuze yonke into esiyenzayo iqonde. Yes. Nokuyala ekulungeni. Yes, nokuyala ekulungeni. Izwi likaNkulunkulu lisiyala ekulungeni. Zingaba khona iyala emhlabeni kodwa azimiyala umuntu ekulungeni. But izwi likaNkulunkulu lona lisiyala ekulungeni ukuthi siyaleke ku righteousness. Athi uRomans chapter 14 athi umbuso kaNkulunkulu awumayelana nokudla nokuphuza kodwa is about righteousness, peace and joy in the Holy Spirit. So ke umbuso kaNkulunkulu is about ukulunga. So ke izwi likaNkulunkulu lisiyale kulungeni. But izwe alimyala umuntu ukuthi alunge, ukunalokho liqhubezela ububi phambili, limkhuthaza ebubini, but you only live once, live life to the fullest. Ngaleyo ndlela yenza noma yini nje othanda ukuyenza. So ke umuntu nje noma ikuphi ububi athanda ukwenza akakwenze because you only live once. But thina masingabantwana uNkulunkulu lisifundisele kulungeni, lisifundisa ukulunga. Yes sis. Ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele. Yes. Apheleliselwe yonke imisebenzi emihle. Ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliselwe yonke imisebenzi emihle. Uthi amplified version uthi so that the man of God may be well trained. Leli gama lathanda ukusetshenziswa ezweni kuthiwa hayi usekwi training useqedile ukufunda. So ke usiya train. So ke nathi izwi likaNkulunkulu lanele ukuthi lisiqeqeshe sibe trained, sibe ngabaqeqeshekile. So ke ngezwi likaNkulunkulu siyaqeqeshwa, siyafundiswa, siyayalwa, siyasolwa, siyaqeqeshwa. Ukuze aqeqeshelwe noma apheleliselwe imisebenzi njani
emihle yonke emihle izwi likaNkulunkulu li-enough ukuthi listrain li-enough ukuthi lisiqeqeshe ukuze sipheleliswe siphelelisele umsebenzi emihle so lethi nembusweni kaNkulunkulu masipheleliswa sifundiswa siqeqeshelwe umsebenzi emihle nothi imisebenzi yokubulala abantu bakaNkulunkulu ngiphatha ibhamu amaphoyisa nothi imisebenzi yokubulala nge-abortion mawunesi nothi imisebenzi yokuqedela umuntu ebhedlela mase egula kakhulu nothi imisebenzi yokuthiwa ugada idumbu nothi imisebenzi enjalo kodwa iqeqeshela imisebenzi emihle kaNkulunkulu so izwi likaNkulunkulu malisiqeqesha alisiqeqeshi nje kodwa siqeqeshelwa imisebenzi emihle hayi imisebenzi engcolile ngoba ezweni mabeqeqesha babaqeqeshela imisebenzi engcolile imisebenzi evil imisebenzi emibi kodwa thina embusweni kaNkulunkulu siqeqeshela imisebenzi emihle uthola ukuthi umuntu umzalwane uqeqeshela ukuthi ubambe isibhamu uqeqeshela udubula umsebenzi omubi thi iBhayibheli ungabulali under no circumstance are we allowed to kill so umuntu mayephethe isibhamu injongo yesibhamu ukubulala ukudubula ukubulala so ke akukho sigameke ezweni kaNkulunkulu akukho umyalo osikhuthaza ukuthi thina sibulale masingabantwana bakaNkulunkulu so ke embusweni kaNkulunkulu siqeqeshwa izwi likaNkulunkulu uma ngabe umuntu eseqeqeshiwe uqeqeshelwa imisebenzi emihle uma umuntu ephenduka kwamukela uJesu ahlaliswe phansi afundiswe kwenziwe lento ekuthiwa i-discipleship period balekile ukuthi umzalwane mayisindiswa enziwe i-disciple ngoba namhlanje umuntu uyasindiswa kusasa usemphambili uyavangela uphambili uyashumayela ushumayelani ngoba akafundiswanga akafundi lutho yikho ke kwazi kwaqhamuka nefundise eziningi zokweduka because abantu bengafundiswanga sebemphambili hayi ukufundiswa kweBible school lapho kuye kungene khona nemqondo yabantu ukufundisa izwi likaNkulunkulu ekuhlanzeke nje kwalo lilodwa nje ungangenile umqondo wabantu so ke mangabe lithi iBhayibheli siqeqeshelwe imisebenzi emihle mase umuntu esefundisekile embusweni kaNkulunkulu waqeqeshwa uba eseba isisebenzi embusweni kaNkulunkulu la kwi-God's kingdom la embusweni kaNkulunkulu akhona wonke ama departments ayikho nje department engekho khona wonke ama departments lithi kwaba Efeso chapter 4 qala verse 11 lithi wabenza abanye babe ngabapostoli abanye abelusi abanye abafundisi abanye abaprofeti abanye abavangeli so ke i-fivefold leyo ngicabanga ukuthi ngibabale bonke abaprofeti abapostoli abavangeli abelusi abafundisi so ke ama departments lawo makuthiwa wabenza abanye baba ngabafundisi that is i-department of education i-department ye-education leyo embusweni kaNkulunkulu makuthiwa abanye wabenza ukuthi babe ngabafundisi so ke ithini le ndaba ithi uma sisembusweni kaNkulunkulu sinawo yonke iminyango iphelele so ke mangabe umuntu amukela uJesu ehlaliswa phansi efundiswa i-department of education isuke isemsebenzini ngoba lo muntu mayomfundisi wezwi likaNkulunkulu uthisha so ke thina we don't need the worldly teachers because we have abafundisi la embusweni kaNkulunkulu so ke i-department yani leyo yaka teaching masithi onke ama departments akhona bese ethi kuPaul kuma 1 Corinthians chapter 12 mawuqala ukufunda eqaleni likhuluma ngephiwe kamoya ukuthi iphiwe ihlukene kodwa yiyo lenkosi uyelo moya imisebenzi ihlukene angicela sifunde wazalwane uKorinthe uqala chapter number 12 cela nje sifunde ngicela ufunde uverse 1 khona into lapha kuverse 1 kepha maqondana neziphiwo zokomoya angithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi maqondana nephiwe kamoya angithandi ukuba ningabi nakwazi akafuni ukuthi sibe ignorant concerning iphiwe kamoya because iphiwe kamoya yizo ezenza ukuthi si function as ibandla likaNkulunkulu as umbuso kaNkulunkulu sisemhlabeni so ke ukuze sibe active si function njengomzimba ukuze ukwazi ukuthinta ukwazi inyawo ukuhamba we must be informed ngephiwe kamoya because iphiwe kamoya ziyokufunctiona kwebandla likaNkulunkulu and iphiwe kamoya zingama departments so ke uma umuntu enza umfundi into elindelekile after that ukuthi abe yisebenzi umuntu uba mfundi kaJesu emva kwalokho abe yisebenzi embusweni kaNkulunkulu akusiyona eyabantu okuthiwa babizwe special noma
ilaba babafundisi noma laba abaholi ababelusi abahola amabandla akusibo phela bayisebenzi yes bayisebenzi nabo kodwa akusibo kuphela wonke umuntu ozelwe kabusha wabhajadiswa egameni lika Jesu waba umntwana kaNkulunkulu abesidalwa esisha lo muntu ulindeleke ukuthi abesebenza embusweni kaNkulunkulu not ukuthi wonke umuntu uzoba phambili aphathi Mike Shumayeli no kunama office njengoba nje ezweni kunama office kanjalo nasembusweni kaNkulunkulu kunama office so ke uma ngabe umuntu esephendukile wafundiswa ulindele ukuthi nabe bese bayisebenzi so ke lo msebenzi akusiyo umsebenzi okwenziwa part time ukuthi hayi ngizothi mase ngibuyile emsebenzini ke sengenziwa kaNkulunkulu umsebenzi ukuthi sibe full time ngoba embusweni kaNkulunkulu si full time simbusweni kaNkulunkulu si full time kuba nemsebenzi siyenza full time asikho double minded asikho asihlukene kabili sisodwa ukuthi enye inhliziyo ingapha enye inhliziyo ingala yingakho ke lithi iBhayibheli kuMatthew chapter 6 verse 24 lithi you cannot serve two masters awukwazi ukukhonza uNkulunkulu nomamona ngoba embusweni kaNkulunkulu sidingeka nje siphelele kuwo okay asiqhubeke nike la kuKorinti ngicela ufunde ke sisi uverse 4 Kepha kukhona iziphiwo zomusa ezehlukeneyo. Yes. Kepha nguye lo moya. Izopho zomusa zihlukene kodwa munye umoya osebenzayo noyilawulayo umoya ongcwele kaNkulunkulu. Yes verse 5. Kukhona izinkonzo ezahlukeneyo. There are varieties of service. Kepha yiyo leyo nkosi. But the same Lord yiyo leyo nkosi. Makuthiwa kunama service uma ngabe ethi umuntu on service umsebenzi wethu as icompany ethile si render nansi service esirenderishayo to our customers to our clients so ke nathi embusweni kaNkulunkulu we have a service to render to people sinomsebenzi okumele siwusebenzile kubantu and iyodwa inkosi esiphethe so ke uma ngabe si full time embusweni kaNkulunkulu sinemsebenzi esimele ukuthi siyenze full time embusweni kaNkulunkulu sine service okulindele ukuthi sirenderishe kubantu uma ngabe umuntu isiphiwo sakhe ukuvangela uexpected ukuthi arenderishe service yokuvangela kubantu ahambisa indaba ezimnandi kubantu uma uthi unikeza ukuthi afundise ulindele ukuthi arenderishe service of teaching God's people uma ngabe umalusi ulindele ukuthi arenderishe service uyaseva she or he is serving in God's kingdom qhubeka sisi verse 6 yes kukhona imisebenzi eyahlukeneyo kepha nguye lo nkulunkulu osebenza konke kubo bonke kunemsebenzi ehlukeneyo amanye ama-version angasho ukuthi activities amanye ama-version angasho ukuthi works amanye angasho ukuthi deeds amanye angasho ukuthi operations makuthiwa baku-operation kune-operation abayenzayo so ke nala embusweni kaNkulunkulu sinama operations sinama works sinama jobs work you job so ke embusweni kaNkulunkulu sisuke sayibukela phansi into yethu suke sayibukela phansi umbuso wethu sahalela kwabanye sashiyo kwethu so ke kunama works mangabe umuntu esesindisiwe wafundiswa uselindele ukuthi asebenze embusweni kaNkulunkulu ayikho lento ukuthi ifanele kube ukuthi nje umuntu njalo nje yena uyafika every Sunday uyahlala ubuyele emumva aphilele eqhubekele nempilo yakhe afike Sunday yahlale abuyele emumva everyone is expected to work embusweni kaNkulunkulu ebandleni likaNkulunkulu not ukuthi wonke umuntu uzobamba ama-mic no sikushilo lokho but imisebenzi ihlukene ama-office ahlukene ama-duties ahlukene so ke ihlukene njengoba esho la kuverse 16 ukuthi ama-activities imisebenzi ihlukene kodwa uye lo nkulunkulu oyisebenza kubo bonke so ke munye uNkulunkulu osebenza ngoba mshaba ngumunye uNkulunkulu osebenza ngosisinoxolo kodwa ama-gifts wabo imisebenzi yabo ayifani kodwa bonke bayizisebenzi embusweni kabani kaNkulunkulu futhi awukho umsebenzi ongabalekile awukho ongabalekile exactly awukho ongcono kunomunye futhi noma ngabe umuntu unike umsebenzi ukuthi abe yileader hayi ngoba ungcono kunowabanye kodwa kuukuthi uNkulunkulu omabele ukuthi owakhe ube yileader wengamelele mina kodwa wonke umsebenzi ubalekile so ke bese usigcine ku verse 6 okay uverse 7 uthi nona
kepha yilona lo uphiwe ukubonakalisa umoya kube ngokusiza. Ilona lowo unikiwe ukubonakalisa umoya kube ngokukusiza. Kube ngokukusiza ebandleni kaNkuluNkulu, kubantwana bakaNkuluNkulu, naku even abantu kuze kuphumele even nakubantu abangakholwa. Yeah. Bese ke ethi lapha ngicela siweqeke la amanye amavesi. Okay, bese ke mayiqala ke ku verse 8 ube sekhuluma ke ngeziphiwo ke zikamoya ukuthi iziphi. Angeke ke thina sikhulume zonke ngoba azizile lapho namhlanje. Kodwa abanye banikezwe wisdom, abanye banikezwe knowledge, abanye faith. Bese abanye ke banikezwe the gifts of healing by the one spirit. Banikezwe ke abanye uma ukuphulukisa izifo kwabagulayo. Yes. Labo ke embusweni kaNkuluNkulu basebenza kwi Department of Health. Okay. Sikhulumile ngabafundisi abafundisizwe ukuthi bawothisha. Yes. Khona laba bane gifts ukuthi nje mayibeka isandla kumuntu ogulayo aphile lo muntu loyo. Yeah. Sike saba senkonzweni kwenye indawo oLundi nothulundi eVerelem besimenywe abazalwane oMambatha noBambatha. So ke sikuleya nkonzo ke eVerelem awasakungakhuluma yona le message uNkulunkulu wayibeke yona le message ukuthi ngegama lika Jesu siyaphila. After that kanti ipreacher ezolandela emva kwami if I'm not mistaken babumtshali, then wathi sukuma umoya kaNkulunkulu amtshela ukuthi khona ogulayo la. Then he prayed for umzalwane ogulayo la waphila ngaso leso sikhathi. So ke no, he didn't pray, wakhuluma nje wakhuluma izwi. Then as eqhubeka eministry phambili inceka umzalwane lo uncika kaNkulunkulu waphila right there on the spot. So ke okusho ukuthi amandla kaNkulunkulu ebandleni akhona. Ngibiza nje ngiquote ezinye zezinto recently izinto ezisanda kwenzeka. So ke umzalwane inceka kaNkulunkulu yaphila wathwa inepain la eback waphila right there. If I'm not mistaken into ngo-October le. So ke labo bantu labazana banjalo abantu odokotela banikezwe igifts of healing because wafike wathi khona ugulayo nangampela washo umzalwane ukuthi uyena yashincenga ukuthi iyona, then wesese uzophila wakhuluma izwi, then uqhubeka washuma akambeka ngisho isandla. So ke abantu abanama gifts of healing abazazi ukuthi they are doctors here in God's kingdom. Asikwazi ukuthi sishiya amandla angaka bese siye emandleni siye kubathakathi ngoba sisifuna ukuphiliswa. Ngoba siyagula sihambe siyodla idakamizwa umuntu kaNkulunkulu uyogqilazwa amaphilisi engasafuni uyowadla alokho ewadlile angasafuni because abonesi nabodokotela embusweni kaNkulunkulu abafuni ukuyiunderstand ukuthi bangobani bona embusweni kaNkulunkulu. Ngiyakuzwa. So ke abantu abathathe ama positions wabo, abantu abangena ema-office nabo. So ke siwumbuso kaNkulunkulu indlela yokwenza izinto ayifani nendlela yokwenza izinto ngaphandle. Ngaphandle bazi ukuthi mawugula mawuphethwe ikhanda ugijima esitolo uthenga i-Disprin. Thina uma ngabe umuntu ehlaselwe ikhanda ehlaselwe ukugula noma ikuphi silithe iBhayibheli 2 Peter chapter 2 verse 24 ngemvimbo kaKristu siphilisiwe. So ke sithemba igama lika Jesu. Sithemba imvimbo kaJesu, sithemba igazi likaJesu, ngalo siyathola ukuthi siphile. There is God's kingdom system when it comes to health, when it comes to healing diseases. Qiniso lelo. Everything ike ikhona embusweni kaNkulunkulu. Sikhuluma ngokuthi ke uma umuntu esefundisiwe, mase eqedile ukufundiswa, ube seba yisebenzi. Yes. Ngicela siyobheka ezinye ke kuma Roma chapter 12. Siyobheka ezinye amanye ama-office noma eminye yemisebenzi ekhona ebandleni kaNkulunkulu ngoba nala iyaqhubeka ayiphelile. Khona abaprofethayo, khona abaperforma imangaliso ama-miracles, abaperforma abanephiwo zokholwa. So ke onke lawo ama-offices imisebenzi yasembusweni kaNkulunkulu. Ngicela ke siye ku Romans chapter 12 siqala verse 3. Ngokuba ngomusa engiwuphiweyo ngisho kulo nalo phakathi kwenu ukuthi angacabangi athi mkhulu kunalokho afanele ukucabanga, kodwa acabange kube ngokuqonda njengalokho uNkulunkulu abela yilo nalowo isilinganiso sokukholwa. Njengoba uNkulunkulu abeli lo nalowo, so ke akwabelwe kuphela abaholi, kwabelwe lowo nalowo. So ke masingabantwana bakaNkulunkulu ilowo nalowo wabelwe kunento abelwe yona. So ke umuntu nomuntu
mayisesembusweni kaNkulunkulu kubalekile ukuthi azazi ukuthi yena wabelwe ini ukuze angahlali phansi nento okufanele isize ibandla likaNkulunkulu. Ngoba khona abantu othola ukuthi umuntu wazi ukuthi nje hayi ngiyashunyayezwa kanti akazi ukuthi nakuye khona uNkulunkulu into ayibekile khona izinto uNkulunkulu ayibeke kuye. Sometimes into yenza ukuthi abantu bangakhoni ukwenza lento uNkulunkulu akabathumela ukuthi bayenze. Kwesinye isikhathi kuba ukuthi abafundisekanga abazi ukuthi kumele babe in service endlini kaNkulunkulu. Abanye uthola ukuthi vele indlela yokukhonza cause even indlela esenza ngayo isikhathi esiningi esikhonza ngamahlangene akusiyo lesezwini. Isikhathi esiningi thina abazalwane sithi sisindisiwe uthola ukuthi siyahlangana kube khona uMC bese kubizwa mhlawumbe ufakazi ababili noma abathathu sometimes bangabizwa bese kuthiwa ke umfundisi bese kuyanikelwa bese umfundisi ayashumayeza bese kubuyelwe emakhaya. Kanti akushiwo ukuthi abantu abashunyayezwe bakithi mase bephenduka kuthiwa abafundiswe. Lento ukuthi umuntu wayengakasindiswa washunyayezwa waphenduka washunyayezwa wasesephendukile washunyayezwa ukhulile manje washunyayezwa ukugile washunyayezwa uzozangena egodini washunyayezwa kodwa akakaza afundiswe iera and lithe iBhayibheli uma ngabe umpostoli Paul ekhuluma ngokukhonza wathi kanjani bazalwane uma nibuthana athi omunye enehubo omunye enesprofetho omunye enombono enesambulo omunye enezwi lokukhuthaza so ke omnye mayinelimi omunye ukhumusha wathi konke lokho akwenzelwe uqiniswa nokuqondiswa nokukhuthazwa ngebandla. So ke masihlangene nazi izinto ezi-expected ukuthi zenzeke phakathi kwethu kodwa uthola ukuthi akukho azikho ilimi akukho ukumushwa kwelimi akukho sambula khombono siyasonta nje sokwaba iroutine ukuthi umfundi uzoshumayeza sibuyele emakhaya sokwaba ukujwayela nalento ethi lithe iBhayibheli sisazobuya sikhulume ngala uma Romans chapter 12 lithe iBhayibheli Ephesians chapter 4 leli silikhothi leqaleni makukhuluma nge5fold belusa abaprofeti kanjalo lithi malehla lithi ukuze umuntu kaNkulunkulu akhiwa apheleliswe lithi engabi ngopheshulwa imoya evunguzwayo angabi tossed back and forth angabi opheshulwa yilo lonke uhlobo lomoya efundiso. So le umuntu kaNkulunkulu mayamukela uJesu bekubalekile ukuthi i5fold yonke ipracticeke kumuntu but uthola ukuthi umuntu uyiqalela ibandla umvangeli akasho uNkulunkulu ukuthi labantu akabe sebafundisa abaholi cause vela kamnikanga but uzobavangela baphenduke bangene abavangele baze baphume azabalimaze baze baphume ngenxa ukuthi uzama ukwenza into uNkulunkulu akangamnikezanga yona bekufanele mase bavangelile bese kubanjiswana nomfundisi abafundisi abagxilisi kubanjiswane nomprofeti ukuthi laba bantu bakhuthazeleke bakheke kubambisane nomelusi ukuthi okay ke mayisaqhubeka umvangele soyishumayela kwenye indawo yena beluse baluseke bafundiseke uma kubiza ukuthi kuvuleke local church bese kuba neelder kube khona ibishop kube khona overseer ngoba abantu sebazi ukuthi ubishop omkhulu nabapostoli nabafundisi ngaphansi kwakhe kanti ebishop is an elder obhekelela ilocal church uma ngabe kuzokhandeka abazalwane la njengoba nje sila eSoweto uma kuzokhandeka abazalwane bese kuba khona ukuthi hayi kule ngxenye yeSoweto la kuzoba khona sizobeka lo mzalwane ozobabheka mangabe ukuthi abapostoli abekhona nani uzobabheka abafundisi abondle ngezwi likaNkulunkulu hayi ukuthi ubishop umuntu omkhulu nabafundisi nabapostoli ngaphansi kwakhe i-overseer i-overseer yes ubishop i-elder ilunga nje ebandleni kaNkulunkulu ilunga emzimbeni kaNkulunkulu unikeza umsebenzi wokubhekelela umsebenzi local so ke bekubiza ukuthi bonke labazalwane babambisane ekwakheni umphefumulo uthola ukuthi siyibandla asifundisekile asikho prepared asikwazi even ukuhlola umoya bokweduka because umuntu washungeza umvangeli lokho amele umvangeli nje phambi kwakhe akafundiswanga akekho umprofeti omunye waza lo mprofeti waphenduka kushomela umprofeti bawaprofeti baze baprofethwe bangafundisekanga abanye omunye waphenduka kuthisha uzomfundisa amavesi amfundisi oGenesis nezambulo uthola ukuthi ugcina lapho nje indaba yakhe iphelela lapho waza amavesi kuphela kodwa uthola ukuthi akakhuli ngenxa ukuthi lokhu kuyigift eyodwa emphambi kwakhe so ke lama gift adinga ukuthi abambisane ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele umsebenzi omuhle wokukhonza
wayena mayesephelelisiwe naye usephelelisiwe umsebenzi omuhle. So ke lama office le 540 iyadingana kakhulu ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele. Sikhuluma ngombuso ngabantu embusweni kaNkulunkulu ukuthi God's kingdom system nayi indlela yawenza izinto embusweni kaNkulunkulu sise emhlabeni. Sibuye ke sikhulume ke siqedele la ku Romans chapter 12 lo ensimvulile. Ngiyacela sisuqhubeke la ugcine khona ufunda uverse 4 egameni lika Jesu. Ngokuba njengalokhu sinezitho eziningi emzimbeni munye, kepha izitho zonke azinamsebenzi munye. Kanjalo thina esibaningi simzimba munye kuKristu, kepha ngabanye yisitho omunye esomunye. Yes, uma sikuKristu siyumzimba wodwa. Yes. Kodwa singama members ahlukene, sizitho ezihlukene. Omunye ufana nesandla, omunye ufana nengalo, ufuna ufana nehlo, omunye ufana nomlomo, omunye ufana nekhala. Lo ufana nekhala ngingamfanisa nomzalwane onesiphiwo sokuhlola nokuhlukanisa umoya. Ukuthi umuntu akwazi nje ukubona ukuthi no lo moya akuwona kaNkulunkulu, lo moya akuwona kaKristu, lo moya wokweduka. Sometimes kunento eyenzwa esezokuthiwa yenzwa ogogo kudala. Usola ukuthi mhlambe umzalwane umile lapha phambili, mhlambe intombazane imili yahlabela lapha phambili noma yenzani uhlangene singabazalwane. Bezakala ogogo sebemdonsa bethi awuhlale phansi, awuhlambulukanga because babehlala emthandazweni, behlala ezwini likaNkulunkulu, benomoya ongcwele kaNkulunkulu, bekwazi ukusense ukuthi khona ispirit la. Sometimes ithiwa uhlaliselwa even ukuthi yazi uphupho elingcolile wangalihlambuluka, awuhlambuluki. Bayezwa kumoya kaNkulunkulu khona into engekho clean ngawo. So ke namhlanje uthola ukuthi even amakhala ebandleni avalekile. Abantu bahamba boyilalela nabafana bengashadanga. Umuntu alalela namantombazana angashadanga, abuye lazoshaya keyboard, abuye lazocula phambili, azocula glory, azosho glory to Jesus. Kodwa uthola ukuthi ungcolile. Nathi sihleli phansi ngenxa ukuthi vele nathi nje sixakelwe okwethu, akekho nozoza ukuthi khona into engahambi kahle la. Nathi siyayifanele. Even nogogo bethu dala kwaziyo gogo bahlala emthandazweni, bahlola, bayathandazela and stuff. But namhlanje nabo gogo balibele izizonke. Bayibukela amandiya akhuluma izulu nabo isikhathi esiningi. Abasakwazi nabo ukuthandaza, abasakwazi ukuhlola izinto. Amantombazana aganga nje ayibuyelele aphuza utshwala dawe ngayizolo, buyazonza into lapha phambili, abathi bashumayela, bazoshumayeza la kadelele nentombazane. Kungcole nje bandleni kufane nje kube isibito into ongakazi ukuthi ungayichaza uyithini, because kusilahle sisukile kwiposition. Base uNkulunkulu ufuna ukusibisela lapho kufanele sibe khona. Amakhala asebenza akwazi ukuhogela ukuthi no something is wrong la. Uthi uyangena uzwe nje ungena usikhona into engekho kahle la. Akuhlanjuluka sihlambulula sihlanza inhliziyo zethu before sithi El Shaddai, you are mighty and you are my king. Ake siqale sihlambulule nje ngoba inhliziyo zethu ayihlambulukile. So ke uNkulunkulu futhi uyayenza leyo nto uma ngabe sizomlalela. Okay, asiqhubekeni ke sifunde uverse sigcine kuverse 6 akithi. Okay, ngicela ufunde uverse 5 ke. Uverse 6. Sinezipho zomusa ezahlukeneyo ngokomusa esiuphiweyo. Yebo. Uma singesokuprofetha asiprofethi ngesilinganiso sokukholwa. Uma singesokukhonza kube senkonzweni. Ofundisayo kube sekufundiseni. Okay, ngicela usukuma kancane ke sisi. Lithi ke sinikeziwe izipho zomusa. Wonke umzalo unikezwe isipho somusa. So ke oprofethayo akaprofethe ngokukholwa ngesilinganiso sokukholwa sinikeziwe. Ukuprofetha akusikho lokhu ukuthi uphume ekseni udla ama Weetbix. Igama lakho ubani ID. That's not the biblical prophecy. Because uprofessor wento sebazi nje ukuthi ngabukutshela indaba zakho kuphela yini. Prophecy ilento eyenziwa abo Jeremiah. Bethi asiphenduke sonile uNkulunkulu, asilahle uNkulunkulu anesibakhonza, asibuyele kuNkulunkulu, asiphenduke. That is prophecy, in message esondeza uNkulunkulu, esibonisa ukweduka kwethu. Sometimes kube imessage esixwayisayo ukuthi khona ubungozi obuzayo. Bazalwane mhlambe South Africa kunesifo esizayo, thina singabantu bakaNkulunkulu asihlale emthandazweni, siqine emthandazweni, singasabi uNkulunkulu nathi. That is prophecy. Bazalwane
uNkulunkulu akathokozile khona isono la ebandleni Yes. asihlambuluke bazalwane kune disaster ezayo asibe prepared bazalwane abazana basekuthini sizwe isidingo umoya kaNkulunkulu ukuthi badinga sihlanganisa imali ethile banesidingo. Yes. That is prophecy to edify the church, to warn the church, to encourage the church ukuthi bazalwane sibhekene ne persecution, siyazondwa, siyapersecutwa kodwa asikhuthazeleni asiqinisekeni. That is prophecy. Yes. Not ukuthi wena kusasa ingane yakho kwasho kwacima kwavutha amalangabi wena uzothola umsebenzi. That was not iprofesi yesizwe kaNkulunkulu ukuthi uzothola umsebenzi kusasa. Ayi asikaze sitho into enjalo izwi kaNkulunkulu. So ke iprofesi into imessage esondeza kuNkulunkulu. Umyalezo osondeza kuNkulunkulu wenza sibone ukweduka kwethu, sixwaye, sikhuthazeleke, sisondele, sithola ithemba. Manginezinto eziqeda ithemba, sithola ithemba, sikhuthazele. That is prophecy. Oh yes. Iprofesi leyo ngiyakhumbula sisahlale washbang kwakuthi mase sifundisiwe sisasedela konke bese ubaba njengoba ene teaching kakhulu asifundise. Ngikhumbula the other time kuqala ama-persecutions usisinoxola kakhulu mangakwenye episode ukuthi kwaba amaphoyisa nanomphakathi usivukela. Khumbula umuntu umzalwane wayene prophet, she was a prophetess. Wayevela aqhamuke nenkonzo ukuthi encourage, akhuthaze, avukuze lento esesifundiswe besihleli phansi sifundiswa. Abese ivukuzeka ngeprophecy wayenomoya encourage neprophecy usakhona namanje. So ke sizwele nje kuthi mase khulumile uzwe into ethi yazi ukuthi noma ngafika manje lamaphoyisa si ready because uNkulunkulu umnikezile that prophetic message, that encouraging message. So kwakubambisena ama gifts sesifundisiwe sagxiliswa sathatha ama decisions saqina ekholweni saqina elwazini then bese qhamuka ozovela nje qhamuke neprophecy. Ngikhumbula the other time kunomunye futhi umzalwane anyinceka kaNkulunkulu yena ke naye umvangeli kakhulu. Kwaba nesikhathi la khona sibe si discouraged kunezimpi esasibhekene nazo. Waqhamuka seqhamuka no encouragement ethi evangelical ekhulu message enokuvangela kodwa uphinda be prophetic. So ke sathi mase sizwe ukuthi ngathi amandla asiphelele waqhamuka nokukhuthaza ngoba uNkulunkulu umnikezile lokho. That is prophecy ehambisana encouragement ne warning nesixwayiso nokusondeza uNkulunkulu. Not lokhu kufuna ukuprophet ukuthi ufuna utshela indaba zakho uzuwela amazwi uyophesheya uyofuna indaba zakho. Kuthena akho kunamalini. Inkosi yami. Phethe ikhiye emoto bani. Inkosi yami. Uthakathoba njena. Ubhula nje lokho. Uma ubhula. Sewangena emasontweni. Kunjalo. Ngiyakuzwa. And vele abanye veleke nje benza lokho ngomoya weduka bathwele vele. Abantu ke bakaNkulunkulu ngenxa ukuthi nabo bakholelwa izinto eziphathekayo. Bazogcwala mbu lapho ngenxa ukuthi abanakho ukuhlola. Ukuthi sibahlola ukuthi lento enzakala la ingomoya kaNkulunkulu noma ingomoya wezwe. Yes bese siyaqhubeka ke abanye baba prophetha uthi verse 7 ngicela ufunde verse 7 sisi. Uma singesokukhonza kube senkonzweni. Uma kungesokukhonza isiphi umuntu anikeziwe ngokomusa kuba ukukhonza. Yes. Uthi if it's service service kunabazalwane othola ukuthi akaphiwe nje ukuthi uzolokho ekhuluma ingathi nje angayithulela bese eyenza aseva abanye abazalwane uthola ukuthi bakhulume benze wonke abazalwane yena ingathi nje angaseva anakekela ukuthi la sihleli khona ku clean umsebenzi wesonke lo bazalwane asingaze kube ngathi bese kuba bakhona amavili athi ayisilinde uzosiclinela lenkonzo yokhonza no umsebenzi womuntu wonke kuukuthi khona lo othola ukuthi wenza nje specially akakwenze nokunye bathi ugxila kukho kuphela. So ke kungabi sengathi manje ukukhuthaza uvila la ngoba nalawo abantu abakhuluma ngezwi banomkhuba kakhulu uvila uthola ukuthi umuntu uzothi nje uhlalela iBhayibheli ngoba kade sasibona emhlabeni khona omunye umzalwane sake sazayo wena umkhuba ukuthi avuke ekseni afunde iBhayibheli lakhe amen ufunde uzodlula mawudlula evunya ekamereni lakhe esihleli khona ekhaya abafundi ufunda iBhayibheli lakhe ebusuku iBhayibheli lakhe mayihlele dining room ufunda iBhayibheli lakhe akenzi lutho unitiye nje adle abele eBhayibhelini ayifundela nje iBhayibheli lakhe iBhayibheli lakhe so kuhle ukuhlalela iBhayibheli kodwa akuhlalela iBhayibheli kuphela siyenza nezinye izinto we serve ukuthi abantu
baklina igceke hayi yena uzoyihlalela phansi nje afunda iBhayibheli like ukuthi abantu baklina bayawasha bayapheka yena uyihlalela nje iBhayibheli like yakhonzwa ihlalela iBhayibheli like okwakuwesiwe okubhlungu kakhulu ukuthi even ke nalelo iBhayibheli akahlalele mayesethi uyalikhuluma uthola ukuthi kuyaphambaniseka Nkosi yami kodwa ke kwakunesimo thizeni Nkosi yami kumzalwane lowo sesisola ukuthi uma ngabe umuntu ethi hayi khona abasevayo ungagcini kucashwa ukuthi khona abane service begcina begqilazeka bese umuntu nje asonga izandla asitshele nje ngamavesi mahle kakhulu amavesi kodwa nje nezenzo bakithi umzalwane nje ukukhole ngenamsebenzi umzalwane nje kube clean lahleli khona kungathi makuthiwa hayi kumiswa itende kumiswa imvuselelo ngoba ikhona inkinga yobunuku hey Nkosami kubantu abayizisebenzi uthola ukuthi imiswa imvuselelo mawuthi yangena lapha phambili shama qhoks siphethe ama mic shashumayela icathule ecicile ecwebezela amasudi uChris nje uyabona mawuthi uyafika la uhlala khona akushaneliwe akuqoqiwe kungcolile abachithiwe amanzi hayi indlula imbhede hayi lutha akakhambanga kahle ke makunjalo akusikho so akusikho asikhuthazi kubunuku kodwa seshola ukuthi khona othola ukuthi nje inkonzo yakhe ugcila kakhulu ekuthenini nje aseve idingo zabanye abazalwane akhuthalele nje ukuthi abazalwane bahlele endaweni eclean bathi benze okunye abanye yena nje ngathi angagxila kulezo zinto kuyinkonzo ke nakho yes kuye kuyinkonzo futhi mayekwenza uthola ukuthi uhappy ujabule unelisiwe ilokho ngenxa ukuthi inkonzo yakho ukwenza ngejoy akaphoqelekile akacindezeliwe kusuka nje kuye ukuthi akwenze ngiyakuzwa futhi kulokho kushoyo ukuthi kuhle ukuncedisa ungathi mina ngoba hayi akusimina oklinayo noma ngalibuka nje leli yaphepha achazi lokho fana khona nje ukuthi uthi ukwazi ukuvangela but akulona ioffice lakho wena uyalazi ioffice lakho mhlawumbe uyafundisa kuphela mawucelwa kuthiwa hayi siyakucela nje awukuze nje uzosisiza nje kube khona uyaya uyoncedisa wazi kahle ukuthi hayi ngiyosiza nje la mina kodwa nawo wami umsebenzi ungabe usothi hayi ngiyingeni la ngiyakuzwa kunjalo ngempela kunjalo yes uthi ke mayiqhubeka ngicela uqhubekeke sisi emva kokukhonza yes ofundisayo kube sekufundiseni mayinikezwe nje inkonzo yokufundisa akafundiswe sesikhulumile ngothisha ukuthi ba uthisha embusweni kaNkuluNkulu yes verse 8 oyalayo ekuyaleni the one who exhorts in his exhortation amanye ama-version ethi the one who encourages so khona umuntu onenkonzo yoku encourager to exhort other believers ukuthi ayasikhuthazeleni bazalwane usisinoxolo nje isikhathi esiningi unaleyo nto ingathi nje angakhuthaza ukuthi hayi inhlupheko nje ziyanqobeka asiphikelele asiqhubeke noma ngobhekene nama persecutions asingagive up so ke kuyinkonzo nakho ngoba uthola ukuthi umuntu naye ufuna ukwenza okubona abanye bekwenza kanti unikezwe nje lenkonzo nje akangayibukeli phansi akayenze nje impela eqonda ukuthi wenzani ngoba inkonzo akayinikeziwe indlela yokusebenza indlela yemisebenzi embusweni kaNkuluNkulu yes owabayo enze ngobuqotho the one who contributes in generosity lo owabayo wenze ngobuqotho labo ke ilabazalana abanenkonzo uthi the one who contributes yes in generosity ilo mzalwane ke onenkonzo ingathi anganakekela idingo zabantu practically abonze yazi lo mzalwane isicathulo ngathi akasenaso uNkulunkulu futhi umphila ukwenza lokho yazi lo mzalwane ngathi into zokugcoba ngasanazo yazi liyangani liyana ngiyinothisa ayinabo abazali ihlala nogogo isikhathi esiningi ijezi makubanda ayinalo uneso lokubuka awuyazi ukuthi umzalwane ubani inceke ubani umshumayeli ubani umzalwane ubani ugogo ubani umkhulu ubani ubhuti ubani usisi ubani unalelo hlo kukuyi ingathi anganakekela idingo zabanye abantu ukuthi abanye abantu zinakekeleke idingo kuyinkonzo there is service uzothi omunye ke masingaqashwe uhulumeni sizoyithatha imali okwenza lokho sisazoyiphendula ke leyo sizoya kwizenzo okay qhubeka sisi oholayo ngenkuthalo oholayo oyilida akwenze ngenkuthalo ngoba ukulida abantu nakusinto okudlala akusinto elula ukuthi ube yilida kubantu yes ohawukelayo ngentokozo the one who does acts of mercy with cheerfulness ohawukela kwenze ngentokozo thola ukuthi nje umuntu unesihawu nje mayibona ugogo ehamba ingathi angamsiza nyuka ama steps unento nje ukuhawukela bona ingane ingathi nje angenza something kuke siba bakholwa lethe iBhayibheli
singakhathali ukwenza okuhle ikakhulukazi obendle kholo so ke siqala kwabendle kholo kodwa nabangakakholo siyenza izinto ezinhle so kunenkonzo ngathi anganakekela abantu abantu abadala abagulayo abaphatheke kabi inkonzo leyo so ke umsebenzi ke wonke loyo God's kingdom system indlela yokwenza izinto embusweni kaNkuluNkulu ukuthi embusweni kaNkuluNkulu mase siphuma kokwezwe nazi izinto esiba busy ngazo ngifisa ke sesingasemaphethelweni ke sikhulume ngencwadi ngomama owakuthiwa uDoka encwadini yezenzo okay umama owakuthiwa uDokasi elinye igama lakhe kuthiwa uThabitha Enzo chapter 9 verse 36 ngicela sifundeke mase sitholile eJopha kwakukhona umfundikazi othile ogama lakhe linguThabitha yes okungukuthi uDoka nokuhunyushwa yes yena wayenemisebenzi eminingi emihle nokwabela abampofu izipho yes wathi ngalezo zinsuku wagula okay wafa okay ngicela sisiseqe ukuze sibambe isikhathi uye nje ku verse 39 wayesesuka uPetru wahamba nabo esefikile bamnyusa ekamelweni eliphezulu abafelokazi bonke beza kuye bakhala bembonisa izembatho nezingubo ebezenzile uDoka esenabo kepha uPetru wabakhipha bonke waguqa ngamadolo wakhuleka yes waphendukela esidunjini wathi Thabitha vuka wayesevula amehlo akhe wabona uPetru walulama amen so ke la sizokhuluma ngomama othu uThabitha uDoka lesi Bible wayenemisebenzi emihle yes enenkonzo futhi yokunakela act of charity wenenkonzo yokunikela wayenzani lo mama ayivesi Bible swaqasho uhulumeni no wayethunga yes iBible wayethunga ububende wayethunga umsebenzi wakhe wayethunga mayesethungile engathungeli kuphela ukwenza inzuzo kodwa ephinda nakekela abafelokazi anakekela abanesidingo so ke lento ede sifunda ngale ku Romans ukuthi abanye unayidingo zabanye abanye ukunikela so ke umuntu ngeskill uNkulunkulu amphezona uthola ukuthi yena singasebenza sonke ngama skills kodwa yena uthola ukuthi okwakhe kuyahamba kakhulu ngoba uNkulunkulu unikebeke lento ukuthi anakekele idingo zabanye uthola ukuthi akashumayeli mhlambe kakhulu uyafakaza nje ngoJesu ngenxa ukuthi wonke umuntu ozelwe kabusha umele ukufakaza ngoJesu kodwa uthola ukuthi akanayo igift yokukhuluma kakhulu yokufundisa ukuvangela ukuthandazela abantu baphila abagulayo kodwa nje ningathi angabheka ukuthi kushodani lapha mabethi abantu bawenza umsebenzi kaNkulunkulu lapha badingani yini engayi-offeration so ke unikezwe nje lokho so ke umsebenzi uDoka ke naye uThabitha wayenaleyo nkonzo ukuthi anakekela abafelokazi so ke wayengathungela ukuthi enze inzuzo kuphela but wayinakekela idingo zabanye abantu yes lana ke wafa abafelokazi bakhala wamtshengisa uPeter impahla ezenza then wamthandazela wavuka waphila isimangaliso noma isibonakaliso esenzeke miracle leNkulunkulu ayenza but sikulento ethi ke embusweni kaNkulunkulu yabona masingathiwa siyabagroupa labantu abanjengoThabitha singasho ukuthi basemnyangweni oka welfare unhlala kahle yabantu ukuthi la embusweni kaNkulunkulu abantu abahlale kahle so la embusweni kaNkulunkulu yonke into sinayo sinabafundisi isinothisha sinamanesi sinodokotela sinayo yonke into khona bazalwane nje abanento yokuthi uma ngabe lethe umzalwane uthile akaphathekile uyagula usathandazelwa iprocess yakhe healing yakhe isa process but esakuleyo process ebe enakekeleka nje enakekeleka ahlala endaweni eclean washelwe adle kahle nje bana leyo nkonzo yokunesa omunye njalo nje obukuna ugula kungabi sengathi ngoba abantu banento ethi usungathi ke abathemba igazi kaJesu abashoni okunye ukugula sewukuhamba vele ke nje noma singathandaze ngesaphila ugula ukuhamba even umprofessor kaNkulunkulu Elisha wagula washona wayebona kawenza ibonakaliso but khona nje ukugula kokuthi nje hayi ugulela ukuhamba inyamba ibuthakela ukuthi vele usendleleni so ke kulabo bazalwane hayi ukuthi fanele afele ezandleni zabantu abangakholwa maye enqumelela ukuthi cha mina noma ngabe ngihlasela ogula ngiyezwa futhi umoya kaNkulunkulu uthi uyambulala ukuthi ukuhamba ngoba umuntu isikhathi esiningi mina umoya kaNkulunkulu uyezwa mesehamba ingakho wathi uPaul sengiliqedile ibanga wayeza ukuthi uhambo lakho lifike emaphothelweni manje so ke mayese usihamba athi nje kodwa ngifuna ufela kubazalwane sidumise sithandaza sihlabelela bemnakekela abazalwane
ahambe nje kahle enkosini abonane nenkosi phakathi nje kobukhona bukaNkulunkulu engekho kubahede nabazobe bamthethise. Ngikhumbula nje umkhulu wami wayegula kanzima kabi wayengakasindiswa ngaleso sikhathi wahamba futhi nanebhedlela waba nento ethi ufuna impatho yasekhaya ngoba ebhedlela bayathethisana bafuna nje ufele ebhedlela futhi uzokuthiwa bayaqedelana ebhedlela. So kwathi nje ufuna uzohlala nathi ekhaya ukuze nakekelwe yithi ngoba hayi ebhedlela impatho yakho akayithandi. So umzalwane mayinqumela ukuthi cha nje mangabe inkosi sekuyisikhathi sami ufuna nje ukuhamba kwemisti abantwana bakaNkulunkulu. So ke kungabi sengathi thina sithi siphumelo system abashoni mayekuthi uJesu akakabuyi kukhona osekuyisikhathi sakhe sayenkosini akwenzeke lokho ngentando nje kaNkulunkulu angathi hayi awusizame konke okuzanywayo ngimzamo ngoba nakho usekuyisikhathi sokufa no asizamlutho sithemba nje igama lika Jesu. So ke siselapho ke sikulento ye God's kingdom system egameni lika Jesu ngasikhona iverse nalo sisi no le amadoda esikhombisa ukuba phatha abampofu department le embusweni kaNkulunkulu. Yes ukuthi kwathi wakhethwa amadoda anomoya kaNkulunkulu azokwabela abampofu. Yes so ke enye department yokunakekela abantu abaswele ngicabanga ukuthi nayo iyangena kwa welfare ngoba lapha ababekhala abafelokazi izenzo chapter 6 babekhala ukuthi abafelokazi abanye abanakekelwa njengalabo abanye. So ke basebethi abaphostoli hayi asikwazi ke kumzilo kushumayela nokufundisa bese save ematafuleni akhethwa amadoda kwakhethwa amadoda anomoya kaNkulunkulu and ayingagcina kusave ematafuleni. uStefano omunye wabo noFilipo babe ngabavangeli beshumayela bevangeli. So ekhona umuntu okwazi ukwenza konke enze imisebenzi ya physically yokunakekela idingo ematafuleni aphinda ashumayele bomvangeli abe nomoya kaNkulunkulu. So ke omunye kodwa unento nje fanele nje afocus nje ezwini omunye unento uthi hayi kuzofocusa nje emsebenzini ye service bantwana bakaNkulunkulu. So ke konke lokho kuyiziphiwo ngokwabelo uNkulunkulu. So ke besibheka into ke bazalwane ye God's kingdom system ukuthi embusweni ke kaNkulunkulu kukanjalo. Safunda izwi elikusambulo chapter 18 verse 4 elithi asiphume phakathi kwabo asiphume eBhabhiloni. Uma siphumela ukuzokwenza lokho iway forward le indlela esesiphila ngayo ke sisekuwo lomhlaba ukuthi masiphuma ngapha singena ngapha siphila senze umsebenzi kaNkulunkulu senze umsebenzi wethu siufunda all along then siphinde sisebenze nangezandla zethu ibandla likaNkulunkulu lakheke banezelwe abasindiswayo sibe umbuso kaNkulunkulu siyimele singalingisi izwe singafani nezwe. Amen. Hayi cha iyezwakala futhi nje uyichaze kahle indaba yombuso nokuthi kuphilwa kanjani. Hayi ngicela ukuvala ngaleli verse mina. Amen. Elitholakala ku Proverbs ngicela nje ke siyibheke. Proverbs verse 29 chapter 29 verse 18. Ngicwalisela nje kula amazwi ashoyo ngaleli verse sivala. Izaga 29 verse 18. Lapho kungekho umbono khona abantu bayadlubulunda kepha ogcina umthetho ubusisiwe. Amen. Ithi lapho kungekho umbono khona angithisho kanjalo. Amanye ama version le ithi where there is no revelation amanye athi where there is no prophecy or vision. La uthi where there is no prophetic vision. The people are cast restraint or perish. La kungena mbono khona abantu bayabhubha. I think into efike yenzeka umbono uhambe wanciphe emabandleni. That's why sambe saba nalenkinga umbono noma revelation noma iProphecy yeqiniso ihambe yancipha kwase kugqama iProphecy yamanga and le prophecy yamanga ya exalt izinto zala ezweni rather than izinto ekaNkulunkulu. And ngiyambonga nje uNkulunkulu ngani ngoba ke manje kubuyiselwa that prophecy yeqiniso ukuthi naye yeqiniso eyizwi likaNkulunkulu. Iyo lene nilethayo lamazwi nakhulumayo nje ayizipropheto ayizwi likaNkulunkulu. Asiyidingi lezi propheto njengoba kade uchaza nje leziyana zokuthi njengoba bahlelana nje khona enomunye ungaprofeta uthi khona omunye in between beside neso. Sidingi lezo sidinga lezi nje zezwi ezisibuyisela back to uNkulunkulu. Yabona sazane futhi noNkulunkulu. Hayi ngalawo mazwi nje lawo ngithi nje
uNkulunkulu emuhle emakhaya anibusise angazi noma nina futhi nophinde nibe nawe namazokugcina ngiyanotice ukuthi most of the time ahlale khona amazokugcina kunjalo bathi nje uma ngabe ungakamamukeli uJesu mina ngisho kanjalo uma ungakamamukeli uJesu umthathe amen ngeke uzuyisolo uNkulunkulu uhlale necebo usekhulumile usisi la bobabili bakhulumile uNkulunkulu uhlale necebo nawe une part embusweni kaNkulunkulu amen phela nje dinga lamazwi ayesiprophet azokutshela ukuthi nawe unephathe embusweni kaNkulunkulu and ungayithathi kancane ungathi awu mina ngikwazi ukukhuluma maybe ngiyangingiza maybe vele uyangingiza but khona lokho ozothi mawukwenza athi uNkulunkulu wangena espaceni sakhe amen seningasho amazokugcina hallelujah hallelujah amazwi ami okugcina angathi siyambonga uNkulunkulu egameni kaJesu siyabonga baba ukuthi uqhubeke uphinde ube nathi la egameni lika Jesu ngifisa ukubonga uNkulunkulu ngabazala kaSinikeze bona because uNkulunkulu senzele umusa sathola ukufundiseka nokuqeqesheka nokukhuliseka bekumusa kaNkulunkulu mina ivangeli ngilithole ukuthi ngilithole kubazali so ngibonga uNkulunkulu ngabazali egameni lika Jesu nangehlobo nabangakakholwa sembonga uNkulunkulu ngabo ukuthi bakhona empilweni zethu beyihlobo beyimndeni bese sibonga uNkulunkulu ukuthi abazalwane balalelile kwaze kwaba manje namanye ama-episode adlulile sembonga uNkulunkulu bese ke okugcina last but not least sibonga uNkulunkulu kunomzalwane behind the cameras la esilokhu sihamba naye igama lakhe uNoluthando wakangidi Siwongo usiswethu uyena nje suggest ukuthi namhlanje siqale ngomhlabeli lo sidela konke ngoba icula lithandayo so ke usiswethu njengoba silathini Soweto sifikele eSentin uyena she's our host uyena ushostile so sibonga uNkulunkulu ngaye nomsebenzi wonke uNkulunkulu akawenzi ngaye she's such a loving person she's such a wonderful person sibonga nje uNkulunkulu ngaye egameni lika Jesu she's just there behind the cameras she's smiling right now siyabonga nje uNkulunkulu ngaye egameni lika Jesu sibonga bezalwane emakhaya ukuthi nilalele nisazoqhubeka nilalele inhlelo zonke eziqhubekayo kaQote to Media egameni lika Jesu ila nje amazwi ami okugcina ukuthi ke sisembusweni kaNkulunkulu asiphume ekwezwe sibuyele embusweni umbuso wethu unamandla kakhulu bezalwane our kingdom is so powerful asibuyele nje umbusweni wethu sibuyele intweni zombuso wethu kodwa akufostwe umuntu no akhona umunye ophoqiwe othandayo akaphelele embusweni kaNkulunkulu everything ikhona embusweni kaNkulunkulu uKristu Jesu inkosi anibusise amen amazwi akho okugcina awusekho akhona amazwi ami okugcina ahamba kuamazwi asewashilo sisithandeka bese kuba ukugcizelela ngizwi ngiyathanda kakhulu ukukhuluma izwi linjengoba linjalo ngoba izwi linamandla lilodwa nje liyinkemba kunezwi ke nje sesiphetha sibonga konke la khona uJesu ethi othanda uyise nonina kunami kangifanele uthi uJesu angizile ukuletha ukuthula kodwa ngizokuletha inkemba uthi ngizohlukanisa umama nendodakazi uyise nendodana ngizosho lokho ukuthi lelu daba olukhulunywayo ukuthi uma ufuna ungena embusweni kaNkulunkulu kuba khona ukuhlukana kuba khona inkemba ngoba uma ivangeli izokufica noma ufuna ukuthatha lesi sinqumo uthola ukuthi ekhaya kuphilwa ngamadlozi kunendlela ekuphilwa ngazo uma wena usufuna ukuthatha lempilo yokuthi uphile ngokwentando kaNkulunkulu akuzukuba mnandi akuzukuba khona ukuthula kuzoba khona inkemba uyazwela kusho izwi kaNkulunkulu alisifihlela ngalokho so ngisho lokho ukuthi noma sekuthiwa isinqumo ufuna ukusithatha ubona kuba nzima kuba nokunyakaziseka kuba khona ubuhlungu yazi ukuthi vele uJesu ushilo wathi akazile ukuletha ukuthula kodwa uzoletha inkemba wayesethi kuJesu odadewethu nabafowethu ilaba benza intando kaNkulunkulu ukuthi noma bengakurejecta kabasenyameni nxa ukuthi indlela seziyahlukana ngoba imbusi siyahlukana ngendlela yokwenza nangendlela yokuphila bakhona odadewethu nabafowethu ekukholweni uJesu asho njalo ukuthi odadewethu nabafowethu abenza intando kaNkulunkulu okunye ke ngifisa ukuphetha ngakho ukuthi lolu hambo nalolu bizo uNkulunkulu asibiza kulo lokuthi sidele konke sizahlukanise nezwe akusilo lwamagwala ngoba amagwala angaphandle kombuso lithe izwi onqobayo uyena
oyodla imthini wokuphila. So Yes. uNkulunkulu akafuni sibe ngamagwala. Yazi ukuthi mawuyigwala awufanele umbuso kaNkulunkulu Amen. ngoba amagwala ngaphandle. Uma usaba uthi wena ufuna ukwenza into kaNkulunkulu ngoba uyasaba, ngeke uyijustify phambi kaNkulunkulu. Fanele sibe nesibindi ngoba uNkulunkulu usiphila amandla. Wathi konke okuzelwe nguye kuyalinqoba izwe. So siphiwa amandla okunqoba, siphiwa amandla okumelana namandla obumnyama nemibuso yobumnyama emkhathini. Amen. So nje ngizosho njalo ukuthi lolu hamba kuselwa amagwala Yes, futhi luyahambeka futhi Amen. ngamandla kaNkulunkulu hayi ngokuhlakanipha komuntu Amen. egameni lika Jesu. Amen. Amen. Akhuluma amazwi amnandi. Yazi ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani. Amen. Aqhubeke njani nisebenzise futhi kakhulu. Ngiyazi ukuthi nibuye esandleni esikababa usibiya but umoya oyingcwele futhi yasebenza kunina kakhulu. Amen. Lokho kuyabonakala. Amen. Angeke siyivale usisinolithanda engakafiki la. Sisinolithanda ngicela uze. Yebo sokusiza indle la. Yebo. Sokusiza indle kulesi space lesi. Yebo. Sizokubonga. Amen. Because irole oyidlalile ibe enkulu kakhulu. Amen. Yebo. Yebo, nguyena ke lo. Usiswethe sikhuluma ngaye unolithando. Angazi nombe sayicimileni icheck ukuthi on. Okay. On baba. Yebo. Udlale irole enkulu kakhulu bazalwane nina nazi. Kukhona abazalwane abenza izinto ezinkulu behind the scenes. Ebengafuni ukuvela but nami ngangingafuni ukuvela ekamereni. That's why ngithi hayi uzovela lokho engafuni ukuvela. Yebo, ireason nje ukumbonga kakhulu ukuthi akwenzile aqhubeke futhi angapheli umoya nakwabanye aphinda kwenze osisi baphuma kwamaphumulo bafikela kuye wathozani nje sobona ukuthi siphuma kanjani kuningi okunye ngeke ngikubale nje asiza ngakho and sizothi nje kwena siyakubonga kakhulu. Hallelujah. Nje ngoba vele sesayivala angazi mhlawumbe nawo lawo mazwi mhlawumbe athile nawe nje Sekukuzi reintroduce nje Yebo, ebantwini emakhaya ngiyabingelela abazalwane nonke egameni lika Jesu Kristu. Yes. Igama lami nguNolithando wakwangidi Amen. ekhaya ePietermaritzburg KwaZulu Natal. Yes. Ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe nje yebo sisibami laba Yes. engihlangane lawo nje ngokuthandwa inkosi. Yes. Yebo ngiyabonga kakhulu egameni lika Jesu. uNkulunkulu akwenze kahle. Hallelujah Siyabonga kakhulu. ngiyabonga. Njengoba bewuzwa nje ukuthi zikhona iziphiwe embusweni. Yebo. Naye esinye seyiphiwo lesasenzayo behind the scenes and asesincane sikhulu kakhulu. Nawe nesakhe ekhaya. Asiphinde ngomusa kaNkulunkulu sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen. Amen.